Omagugu ethi isixwayiso emsakazweni 88.5 FM ekseni kulisonto kumhla ka11 kuyena ke uMay 2025 isikhathi sakho njengamanje sesi 21 minutes after 9 kanti ke ngaphambi kwakhe lapha Omagugu sithole uLinrick Adodo yes ethi nje thonga lami intokazi yakhona la eMzansi ezinze kwelase UK ngizosho ngokusebenza yeah kanti ke ngaphambi kwalokho ngene ngaye ke lapha uMadangazela kanti ke uMadangazela ubesho ke namhlanje ekseni ethi bongani uJehova esikuma kunjena ke singenohlelweni oluthi asilungiseni Queen Rejoice Mabatho I am your host kuzokushaya ku12 o'clock namhlanje mini samsana ke uThabo Sambuthi yabona ke izinto ke kubona kwenza izinto ezindlela uma ngabe kuzothintwa imimoya angeke ngisho ukuthi okay hopefully we will be joined by Babundabenhle and then i-guest yethu which is uDr Mlilo uzoba khona nje naye kungekudala ngisho njalo Thabo awusibisi mina bese ngiyibonile le ngeke sayixoxa ngisho ethu ukuthi kwenzekeni kodwa nje yabona nje indaba yemoya ngiyayibona ukuthi hayi namhlanje ayifuni ihlaniphi ayifuni ukuexposewa yeah so iba nezinto ezenzayo suke sazi nje ukuthi hayi yabona ke umuntu okhuluma ngale nto hawo kuba nzima ngisho endlini kuzofanele uphume kuba nzima ulele lento iyakatheka ubonja iqalile impi inkulu ngilele impi yabona nje namhlanje ngivuke ngo bekuya ku4 bengwenkulu impi kwenkulu impi hayi ngagcina ngivukile umuntu othi ke wangithumela imessage namhlanje ku WhatsApp cabanga ngivuke ngo4 angaze nguvule uWhatsApp avele ngabhizi ke nezinye ke izinto ke nje ezimsebenzi ke evele ngimele yami kwicomputer angaze ngisithole isikhathi sokubheka uWhatsApp angaze ngitho yilento engihlale ngisho ke nakubandi ithi mawungifonela yabo makunzima ukuthi ngibheke uWhatsApp ngize ngubheke mhlambe kahle mangiphuma la makwenzeka ngisithole isikhathi ngizobheka kahle mangiphuma la otherwise hayi kuba nzima so ingakho ethi mangishiya inamba bese ngicela ungithinte ku WhatsApp ngoba mase ngithola isikhathi imessage ngizoyifunda ngoba mawuthi uyangifonela ngempela ngihlula ukufunda ama message mawungena WhatsApp thumela iSMS mawufona athi umuntu ngiyamfonela uThabo ngiyamfonela ngimtholi ngeke ungithole ya ilento ngilo ngiyigcizelela ngisho ngila nondoni ngihlale ngindondoni abantu ngicela abangu WhatsApp ngishiya inamba ngoba hayi kulezi insuku futhi kubi nakusasa cishe ngizwe kuthiwa ngizobe ngise ICC hawu ngizwe angakawacheck ama details akhona kodwa sengizwile kuthiwa ngizobe ngise ICC kusasa right some exhibition kanjani ngisazocheck ama buka mangishela ami calendar neyami diary ngingakayazi kahle kodwa leyo shonela ngasengazi ukuthi kusasa ICC ngiyokwenza nodwa ngikhona ngiyazi kusasa ngikhona something engidinga iCC iyona ke leyo nto kuba busy but ake sibonge kumdala usigcinile njengoba sasicelile sathi umdala mayivumile siyawuphinde sihlangane sesiphinde sahlangana ke futhi ulive senguvulile on mangicabanga manje ku asilungiseni page si on ku Facebook live khona silinde uDr Mlilo uzokhuluma ke ngazi izimfihlo zobungoma awubingelele Timbane ngisasethe ezinye izinto la uyaphila Babundabenhle wakamyeza siyajabula uJaydo uwe osukuna namhlanje noma nje I hope when I didn't have any challenge namhlanje kuseni challenges. No, waking up. Any challenges, eh? Waking up is a challenge on its own. On its own, right? Yeah. Okay, sorry. Yeah. Oh yeah. Any challenges. Ukusala kweapple emlonyeni atu.
nokudrive emgaqweni challenge. Challenge kakona. Yeah, but isimo umdala uzinomhlaba osipho ukuzithanda ukuzithoba ukuzinikela ubuqotho nokungaqolodi isimo emagqomeni sizenza abantu abazikakhulu kunabanye kepha siphi inkonzo ukuzehlisa zephela Nkosi yami sicubungule sithole ulwazi ukuze sibuyisele isizwe njengoba sasinjalo umdala waso nothanda esidalile. Yes, babandabedla siyabonga kakhulu. Mlaleli namhlanje i-topic esizoshaya phansi kwayo ile ethi izimfihlo zobungoma hopefully kuzokhaveka ngenxa ukuthi isikhathi njengoba sesivele nje sesinama challenges aso isikhathi kuyimanje but hopefully kuningi okuzokhaveka. Babundabenhle namhlanje sizoba no will be joined by uDr Mlilo uNjomani bazomkhumbula abalaleli abangamazi. I think isona sangoma sokuqala and futhi mina ke ukuphela kwaso futhi engisaziyo ukuthi saya emanzini ngalendlela ezoba nobufakazi obugcwele bokuthi waya phansi kwamanzi. Uyabona normally umuntu ayasho ukuthi ngaye emanzini uyabona esho empophomi owaya ngaphansi nakhona futhi esingezwa ngaye okunobufakazi. Rejoice athi umuntu waye emanzini azayishutha ivideo angena acwile ngekhanda empophomeni aphinde aphuma acwile ubona ngisho isihlabathi phansi umile nje uvele ngokhalo uzivezela ukuthi yena waye emanzini uqa labantu ba understand amakuthiwa kuyiwe emanzini kusuke kwenzakalani ngoba lapha ngaphansi kahle kahle kunomhlaba kunomunye umhlaba lapha ngaphansi kunemizi kunabantu kunamasimo kunayo yonke into. It's another world nje la khona ufike khona abantu asabeke baya babuya esengike ngabamitha bacela ukuthi lapha ngaphansi khonani komile nje bacela ukuthi ungene uyabona lengathi uqhamuka esipaka kodwa omunye ubaba nje wangixoxela ethi akazwani nemfula yena akawuweli umfula owangale indwedwe ngisazwa kephi wangixoxela yabona ngiyathanda ukukholwa kuleli bandla lamaNazaretha sibanga into eyodwa libhabhadisana emanzini manje ngeni mina emfuleni uthi babeshushuluza ebona ingane ishushuluza emfuleni lokho ingene ezibeni naye wagibela phezulu kwedwala uthi ngangiloko ngiyenza lento uthi ngathi ngisuka ngathi shwi ngangena emanzini ngadlula lesihlabathi angazi nami kanjani uthi kodwa ngayibona ngithi qatsha endaweni eyomile uthi yomile le ndawo uthi ingane ke zibhizi ziyamcinga la uthi ngiyibuka ngathi ngibuka usilingi leziyabhukuda loze imphuthaze esihlabathini uthi makhathaleni wezwe umfana sembamba ngeinwele bamdonsa abaphuma naye bamkhipha so engicaza ukuthi khona into ekhona la ngaphansi kwamanzi esingayazi. Yeah, all right. Oyengalalela uhlelo no Dr Mlilo ngazi ukuthi ukhuluma inganekwane Thabo abantu asamsedabeni noma tsa. Yeah, bafethu namhlanje itopic ikanjalo uzosijoyina nje ukuthi Mlilo ngenjani uThabo besachaza lapha before siyakunondu and ngisho ukuthi umuntu onganalo ulwazi noma mhlawumbe wayengekho ngoba lento ngicabanga ukuthi mina nje never thought ukuthi into njengaleyo iya exist till kuze kube khona interview no Dr Mlilo till ngize ngibuka those newspaper articles ekhuluma ngoba akona ukuthi sizwa ngaye yabo kuwakhona media khona amaphoyisa abakhona ngisho ama ambulance waphela into enkulu ukuthi umuntu ucule emanzini einsuku uyabo kukhona ofakazi basendaweni sengeke ngaya lena ke escourt ngake ngayempela le but awudlula kwathi before 2023 yeah 2023 kulonyaka bekweke siyeni sonke ngangisazi kwenzekeni ngiyakhumbula kwakumele si kwaba nemabhizi amakhulu okufula namabhizi usoba khona umcimbi wenkon ngisozwa ngaye angisazi because mina bengi-interested kuloyo yeah iwona impela lo umuntu kumele abe khona wona lo besithi uhambela sozwa ngaye ukuthi ke lo weshoba ngoba phela wayishilo ukuthi
wake waphatha ishoba naye babuya ke base bayambuza ukuthi uliphatheleni washuleka ukuchaza yabo lento kubona abantu benze nayo besenze nampela nami ngisangoma fanele ngiphathe ishoba mase uyabuzwa ukuthi uliphatheleni Basakwazi ukuchaza kwamanje abantu abakuthumile abakaze bakunike leli show. So lento wena Queen Joyce ikhona naseBhayibhelini. Mawufunde lapha ko Revelation kobani kuthiwa kunesilo kophuma isilo emanzini. Lento iyakutshela ukuthi la kune underworld makukhulunywa ngeunderworld la ngaphansi khona omunye umhlaba omuhle nomubi nakhona njengoba nala ngaphezulu khona izinto ezinhle khona izinto ezimbi nangaphansi kunama channel ukuthi uyangakephi okay ngoba kunemoya ekwaziyo ukukuthatha ikufake phansi kwamanzi ikufundisela ukuthi ubuye uze la mawusufika la unamandla anzima kabi ubaphilise futhi abantu wenze zonke izinto kodwa kube ku amandla obumnyama egcineni yabo ngoba egcineni lezi zinto mase isetshenziswa kuya ngokuthi kusetshenziswe ini okuzothi wena kufana nokuba nokuthatha isigubhu sesiyabezwa manje abantu abathatha igubhu abanye bayakhala akasayifuni lento isinjani omunye phela ngoba sekushaya isikhathi useyabona ukuthi manje kuzokwenzakalani ngoba izofika ikusiza yeah but it's a deal ke egcineni ukuthi ke izokusiza isikhathi esingaka bese yakuthatha nawe uthatha uyofakwa kusona lesigubhu uyosebenzela abanye yabo nawe uphenduke futhi nawe ube isisebenzi kade uphila kahle la emhlabeni ukukhohlise nje leyo mnyaka nimbalo kunje awuneyimoto unemali unani kodwa egcineni izokuthatha nawe lento yoba islave sayo lento ifana nalento esike siyikhulume ngoSathanali yadimbali ukuthi makufika uSathanali kuthathwa islave senziwe inkosi sigqokuswe kahle sibuswe sifitwe sikhonzwe senziwe ngoba inkosi kumele igcine ibuleyo ngoba luthi usiko lwakhona lapha kuSathanali fanele inkosi ibe umhlatshelo every year so base bakhaka isystem ukuze inkosi ingabe umhlatshelo akuthi mase ku December bese kuthathwa isiboshwe kukhishwa isiboshwe ejele mhlambe bese sibekwe esihlalweni kuthiwa this whole week lo 7 days or how many days usukukaliwe wena uzobuya inkosi ushaya imithetho la izweni sigqokiswe ingubo zobukhosi sibuse sidle sinikezwe amakhosikazi siwadingayo senze yonke into emva kwalezo insuku siyathathwa siyoba umhlatshelo ngaphela wena obuya inkosi bese kubuyiswa le yankosi endala futhi iphinde ihlala iqhubeka so nalento ke into enjalo kukhona izinto la ngaphansi ekwazi ukuthi zikuphakamise uphakame ukuthi ngempela ubone yebo bonke abantu kodwa ukuyibona ke lento ngoba isikhathi esiningi labantu abanayo uma beke bahamba emhlabeni ingane zabo isala ingenalutho in fact hlupheka kuze kuhlupheke ngisho izingane so ngingasho ngithi sometimes abantu abahamba bathathe lezi zinto abantu abaselfish abayicabangela bona ngoba izingane zabo imndeni yabo isala ingenalutho in fact iyakwazi ukuthi evumelwaneni wena wawuzenzile omunye uthola ukuthi unyaka nonyaka kuyashona emndenini ngiyamazi nje omunye okwaba naleyo nkinga unyaka nonyaka emndenini kuyashona mangashonanga 2 kuzoshona 1 but awukho unyaka odlulayo ungashonwanga kwazi wayithola indaba uthi no umkhulu wenu lento abuye ingozi uzabantu bethi bangenisa abantu abadala abalanda imoya ngoba kanti ke ngenza lento senginenkinga kanti umkhulu wayenze lezi ivumelwano nalemi imoya le yangaphansi kwamanzi ethile wathwala yamnikeza yonke into isivumelwano sasekuthi njalo ke uzoyihlabela lento uzoyenzela umnikelo ayihlabele every year so uzobona umuntu ogulikile njalo ngonyaka awusiyodla inyama kabani uyihlabelile lento yakhe kubuswe kuyelekile right now mayiseshonile akekho kushuthi amtshele emndenini ukuthi hey mina ngenza kanje ngaba nesivumelano nemimoya nemimoya ethile ukuthi every year nina kufanele baqhubekeke bona bahlaba abazi yabo mase behlaba bona bashisa impepho babiza yena lo mkhulu abanye nokhokho babo yena ubedirect into ayise lapha kuleyanto emnikeza umnotho
manje inkunzi malanga ke le ababenza isivumelwano naye into esiyenza yona ngoba akasekho umuntu ke la ekhaya ongihlabelayo fanele ngizoyihlabela ke la ekhaya sihlaba phe la ikale yayihlabela imfuyo yayishaya ivali ikhona ke labantu obona mhlambe athi mayisehambile kuphele yonke into yayidla imfuyo yala ekhaya yayiqeda thema sekuphela imfuyo yala ekhaya yasingenela kubantwana yangenele emndenini njalo angasho ukuthi kubantwana yangenele emndenini ifike ichuzele nje emfunayo ukuthi hayi sengidinga usibanibani ahambe sengidinga usibanibani ahambe yaze ke kodwa iyasolveka ke leyo nkinga ngoba nalo owayengixoxela inkinga yakubo wangitshela ukuthi kwaze yaze yavela kanjani base beyisolva kanjani ukuze kuyovalwa leyanto esiloku ihlandele emndenini so uthi wazi wakhonjiswa ukuthi abantu bakubo bonke bakibi so ama spirits abo abantu bakubo attrapped lapha ya sure kulento so I don't know ke if ke eyenzile lento sikhathi ama spirits trapped lapha noma ke lo hleli phansi kwamanzi ubuya thathe wona awathuma ukuthi ayokusebenzela wena manga ukuthi usufuna ukugulika noma ukuphuma kahle ngoba phela khona izinto nawo nikezwe zona uthi lokhuze mhlambe naba iba yisebenzi zakhe lento lapha ngaphansi kwamanzi kodwa uthi ngayikhonjiswa mina imoya yonke yabantu uthi ngakhishelwa abawu5 kwathi wababuka namba abantu bakini so abayindawo so ngalona ithi nenza umsebenzi nenzani nenzela abantu bakini abekho imoya yabi trapped lapha ngoba othile emndenini wenza isivumelwano sokuthi nemimoya sokuthi la into engizoyenza ingakho ke even umthakathi mayithatha izinto kufanele akhethe noma ingane la ekhaya azo electro ukuze kuthisha uhlanga uziyothi mayikhula kuthathe over ngisho ngenziwana ayikiyeke ukuthakatha ngoba yafa kufake ithi carry on nalento ingayiyeki nalo ayidlulisele komunye nalo ayidlulisele komunye lokusebenza lento so nalento eyokuthwala ngicabanga ukuthi abaya inendlela mhlambe kuyidlulisa kodwa ngazi ke ukuthi ke manje lokho sekwenzeka manje sekudumile uthi kunayo indlela lokho kuqalele nekhathi mhlambe uDr Mlila ngasitshela kodwa naye ngamuzwe ukuthi yena akayazi lethe ngamuzwe ukuthi naye akayazi nathi sike sizwe ngabo phela mase bekhuluma ubabona mhlambe kuma podcast noma sesiyaphela isikhathi sesiphelile manje udinga usiza akazi lento uzophuma kanjani kuyona so iba njalo leyo nto ubungozi bayo mhlambe ikhona indlela enhle yokuthwala Dimbane wena mhlambe khona okwaziyo ukuthi ikhona enhle ikhona embi I don't think so. You see, from human sacrifice ubese uhost imimoya emibi lokusithi phecelezi ukuthwala it has its own dark forces kukhona ukuthi manje one of the biggest challenges okwenzeka advent A1 artificial intelligence right akeve izobafaka abantu ehlathini izo create ama delusions of grandeur izo create false imaginations kubantu izo confirm izinto ezingekho yeah ngizokwenza example ke kwavela a very beautiful under the sea tour shuthi camera ihamba under the sea kwase kuvezwa all fish that have evolved into snakes that have evolved to big fishes ibe indidlule kwi cameras yosithela kwavela oshaka that looks like human beings that is not true, it's all false the world is coming to a turmoil media will create something as would distract imaginations abantu ukuze banga focus yabo manje iAmerica ne ulento ufuna ukuyilanda kude ngicela ukuyilanda kude ngamabomu iAmerica ne France ne England and other surrogates they are frustrated ngo Ibrahim Traore
Now, what is that doing? AI has created false speeches. Angakaza zawash. They're all over TikTok. Agakaze ayisho liyanto. Sebedala ngicela ngoTrump. Trump is a narcissistic idiot. In fact, he's a psychopath. But ikhona izinto angakaza zazisho. You know. You follow the lips and what he's saying and the authenticity of voice. Immediately you go to ChatGPT, even it's not true. Now, abantu bakithi abamnyama, once they get hold of the utility of the A1 gas by masteries, we're in trouble. No. I can an example. Emsinga kunendawo kuthiwa kunenkosazana inkosazana yamanzi. With all due respect, that's not true. Angikwazi ukubelieve entweni engayiboni bakuthi kahleni sebezoyenza ku-AI twananzi khona zoba-generated uzokwenziwa kutwananzi sitholile asikhulumi ngatimbane bayibone ngoba isibulale nabantu yazi ke thaba khona into engizokutshela a team of botanical garden from the department goes baba bawuplace ama-camera for 1 month. This should have manifested. Mina ngifuna i-evidence ngoba ngiyasaba thabo angifuni uqamba mama ngiyasaba there must be evidence ngoba into ezokwenza ebana eSouth Africa thabo uzokhumbula kuba nama-looting kwasengena nama-criminal element immediately. If ever it had a good intention, it became a criminal act. Njalo South Africa makwenzeka into, there is a criminal act. Yabo manje ngibona izolo abantu kade besebholeni. Right. There was a potential for crime, but it did not happen. Because abantu, they were consumed with watching football, they were excited, bebekwenye consciousness. Lo muntu abezama ukuyivubela uhlulekile ukunderstanda i-collective consciousness yabantu. Now, umuntu ozofika tatishela abantu abakholelwa indaba yase Msinga. Kusamba khambe kuqhamuka iskema. Ozoyithatha ibeke kwenye level. Then what is going to happen? Usuzoba nama pilgrimages abantu besuka nePaku besuka from Johannesburg from around the world. Bokhamanza lapha. You know. No, eyasemsinga ngiyikholwa mina. Yazi into edathi ngiyikholwa isilandeliwe kwanama families abantu abahamba bacwila lapha umsweli nje wayenza kahle ngoba wayikhuluma nama families nabantu abathi sasikhona ubani ecwila nabantu abathi ubani kanjani bacwila abanyamalala banyamalala right abanye babuye sebefile bakutshela ama details ukwenzeka kanje but khona izinto ngathi mhlambe ngathi isupernatural ifana lento ade ngiyixoxa mangithi umhlaba ngaphansi yeah ngisho ngeke nize ngisho ngakulendo betlunga amajiva ngeke ayibone le yanto lapha ngaphansi sorry yeah as much as ikhona kodwa ngeke aze ayibone because ayikho normal enini evidence omswele sengikhalela ukuyila mhlawumbe na 2-3 months okay yabona mongena kwileli page uyana phela oyibhobozile le yanto yasemsinga all right okay yakade le function ekadenziwa kuthiwa iyamuliswa something eyasikele ngoba angizwanga kuthiwa kwafika inkosazana yathi cela ukumulisa abantu njengoba abantu bebekhubile lapha neBhakubhaku sekuyile lento ke leshiwo umyazi ake ngoba akushiwanga ukuthi ithe yona ngicela mina bengiyilandela phela into ngifuna ukuza ukuthi ifikile yena yathi ngimuliseni seqala lento ke le eshiwa ukuthi uzobona abantu sebekhiwa sekwenziwa sebenza imicabango yabo manje ukuthi asenzeni kanje athi omunye mina ngiphuphile ngibonile kuthiwa ngoba yakhelwe nale yandlu leya inendlu phela Msinga enkulu indlu le kodwa abantu bakhona most yabo bayakutshela ngento eyenzeka lapha okay I think I have to follow that amba page ngikamsweni silandele I think ngiyavumelana now that's why ngithi mina okwamanje I'm choosing ukuba skeptical right up until I have damning evidence ukuthi isimo njengaleso sikhona yeah ngoba ngitadisha human behavior ukuthi what causes behavior njengalena bese uthola ukuthi ultimately ama situations are phenomenon as South Africa maningi uzokhumbula Queen Rejoice agcina
esephele kabi sivela embuzini ethi uDennis yakhumbula imbuzo yakhe uDennis ngikhumbula kahle yagcina ingqotshiwe and people had created sebeya kuDennis befuna ababhulele uDennis ufala khulume I think indiyambuzi yagcina stressed yabulawa stress I promise you yabulawa human stress uDennis yeah okay and so even if let's say the uThabo nje bekukholela indaba yenkosazana let's find evidence and then kuba ukuthi how iya exista yes into ebhlungu ukuthi abantu bazosebesebe apply ukucabanga kwabo that's my problem sekuphuma nezinto ezingelona iqiniso gcina sekwenzeka ichaos egameni nayi inkinga ye-evidence mawuthi ufuna i-evidence okuyibona ngayo kuyibona inkinga la what will happen wena mawuthi ufuna ukuyibona the best way phela indaba isuke la enye into oyibona ukuthi anti yasemsinga edala ngiyikholwe Akethi kade khona laba ondlondo yamanzi bonke laba bathi bona bayizibeli ba challenge bathiwa umuntu othi yena uyahamba khulume nezinto emanzini akaye lapha emsingizi akekho seke wayongena kusona ayikho sewaya hayi akekho phela ba challenge ayithi nina niyakwazi ukukhuluma nezinto emanzini niyakwazi ukukhuluma nemanzi nasi izibe emsinga go there yeah akekho noyedwa osavumile ukuya khona so mawuthi wena ufuna evidence yale yanto abantu bakhona bazokukhombeza izibeni bazokushona khona okay I have to follow through that video and the first thing nje mawufuna le evidence hamba wena uyongena la bese khona I wish I had email ka Sir Richard Attenborough ngitha kangene nelokuzana ama camera akhe phansi kuyibona ngecamera nakungangena lendi fana nalento ekuthiwa yabona mawungithethe makuthiwa umlilo wangena la izibeni bese kulandwa belungu kuthiwa beze nama divers babe ayivela ngezi nje angani uma ngabe sixoxa story vela akatholakalanga uyabona vela akatholakalanga khona lelanga leli ephuma nomhlwehlo khona amaphoyisa neambulance nakhona it was days after you know kwakumiwe nje kungaziwa ukuthi yini lento ekuthiwa asimele la bekhona kabalokho besho ukuthi hayi uzophuma la uzophathela akatholakalanga kwabona uyabona mangithi mina ngixoxela ngomuntu owatshela mina wathi unenkinga yokuthi yena ibandla elibhabhade wazi wathi lo baba uyazi mina ngisho umfula nguweli lokho ngawusaba from the date lo engiqale ngaxoxela ngayo ngoba uthi ungitshela his own experience into ongeke uyiprove bayithi umuntu ngangihlele emanzini kodwa la yabona la uthi kunesihlabathi la shuthi ungenile akazi naye kanjani but ngangingaphansi kwesihlabathi kunendawo eyomile but mina ngingaphansi kwesihlabathi but mangibuka phezulu uthi ngibuka ngathi ngibuka isibhakabhaka so and ngiyayibona ingane ngathi ngiyibuka eglassini la ziyabhukuda zonke ishona phansi ziyangicinga zingitholi uthi makhathaleni ngezwe into ingibamba ikhanda ingibamba inwele kanje uthi waphuma nami umfana uthi abangibeka ngaphandle komfula uthi abangishayanga ngesihlabathi kanje bayitshela bengikulizile uthi anginganalutho uthi ngangigula nje uvalo ngishawa uvalo uthi akuphuma ngamanzi mina umuntu mayikwilizile usuke egcwele amanzi eswini uthi angena amanzi ngoba nje ngangiphuma endaweni la kade ngihleli khona komile uthi angiphindanga ngabuyela emanzini so uxoxela mina what happened to him khona labantu abakwazi ukubona izinto thina ezingabonisi ngesole and akuyena umuntu oqala loyo khona omunye naye owakwaxoxa into enjalo etwasha waphonswe izibeni abanye bazomazi uThumshumayela uThulo kade phathi lade clean leyo ndaba ngikhumbule eShumayela ngayo kodwa wayeyixoxa nje ukuthi wakwashawa wajikela emanzini bethi bambulele naye wangena ezibeni wangena washona ngaphansi uthi wathi mayifika lapha ya uthi indawo ngangihleli kuyona indlela ngiyayibona it's like it's a pathway nje kunehlahla la kunehlahla la so ibomo yomhlaba nje othi ngiphansi kwamanzi but komile la ngihleli khona uthi nangisha uvalo ukuthi ngiyabona la ukuthi kunento engasiqhamuke lapha or izoqhamuka ngala mangasiqhamuke lento la uthi naye wagcina ephumile mayisephumile
uthi khona owamkhipha wambeka ngaphandle uthi mayisephumile ke sebefike kwaba ne challenge ke mayisephumile ngoba iyaphuma ke lento yasemanzini uthi ayihamba emcingi uthi nekhanda elingangele hayi ihamba emcinga manje ihamba uthi kwaba nezwi lathi hlala lamkhombisa isihlahla lahlala lathi ungabheki emuva uthi ngahlala ngancika ngesihlahla ngabheka phambili uthi ayidlula nangala uthi ihamba ngoba wayishayiwa ngithi waphuma ezibeni hamba evuza igazi uthi ihamba ihogela igazi ihamba ilikhotsha phansi uthi fike ngala imcingi ibuye ngala iyeza ukuthi uSamuel uthi kodwa imbuzo uthi kwathi ungayibuki ibheka phambili ngisho umuntu owayixoxa istory sakhe ngeexperience yakhe so lezi zinto mawuthi wena uzohamba uyoyicinga vele science control asamsendabeni nomadzani bemadzani yamhlanje hayi nazi izindaba zenanda 88.4 FM noNonduduzo Nomvalo. Phinda sikwamukele emsakazweni wakhe nanda 88.5 FM uhlelo asilungisene kulesikhathi samanje 10 minutes after 10 ngibona sigijime ngempela ke manje sikukhumbuze emlaleli ukuthi uzothola ithuba kodwa namhlanje ngathi uzoba mncane ngasona kodwa sizozama ukubalansisa inumber 0687649969 ikho ngizocela ama voice notes ukuthi angathi angazama ukuba mafishane abe straight to the point uma ngabe ezoba khona noma ngabe udecide ukufaka yona ivoice notes otherwise khona Facebook page nanda 88.4 FM update khona igroup lapha nesasilungiseni ukuthula Njomani siyathokoza sinibingelele nonke niyaphila siqale sibingelele endlini siphinde sobingelela abalaleli sinabo bonke namhlanje siyabonga sijabule futhi ukuphinde sibe nawe studio omunye umlaleli uzokukhumbula abanye mhlawumbe baqala ukuzwa kodwa ke ngenxa yesikhathi namhlanje sovele singene kuya namhlanje singabe sisa recap thina sisiqale sasakuchaza ukuthi ubani uDr Mlilo uyabo kodwa ke njengamanje sivele singene leya namhlanje ukuthi usiqhamukele nesinye isihloko noma ngenxa yesathethizo sihlale kakhulu kulokho ukuthi izimfihlo zobungoma kodwa uke washo ukuthi kunemfihlo noma uthola ukuthi uthe ande nembobo ha manje ufuna ukuthi sinakho khona kodwa khona la okunesikhala okushada khona kugcwale kahle uyabona kwakunhlobone anda ayigcwalile okay ake ngibingelele kakhulu kubo bonke abalaleli sinabo namhlanje namhlanje sizokhuluma ngemfihlo kakhulukazi ngifuna ukuqondana kakhulu abantu abangabelaphi noma abasiza abantu njengoba ngisebenza ngabantu siphilisa abantu ukuthi sisebenza ngokuyikho na ianda inayo nimbobo nangikhuluma ngeanda nembobo ngikhuluma ngemfihlo esuke yaziwa inyanga umsizi engayazi okay okay angihlalo dabeni ngikhuluma ngokuthi kuyenzeka kwesisikhathi umbona umuntu nangu ugqokile isudi yakhe muhle nimncome ethi wazwaqoka kahle uphelele kanti imfihlo eyazi ukuthi anda yakhe nembobo ibhobokile ianda nembobo yini asibuyele lapha ezikomsebenzi wedlozi kunomsebenzi wedlozi uthola ukuthi umuntu uyisiphiwo kuyena ukuthi akawenza aphilise ngawo abantu kunomuntu othola ukuthi uwenza umsebenzi izandla zakhe zigcwele igazi lento yalandwa kwachitheka igazi elithile kuyima kuzokwenzeka lento manje sikhuluma ke ngemfihlo manje uthola ukuthi uzobaphilisa njani abantu kwawena izandla zakho egcwele igazi noma mhlambe sizongena kubantu abathwalayo kakhulu uthola ukuthi nangabe uzothwala noma uzothwalisa abantu angeke kwenzeke igazi lingabi bikho lapho noma kungathiwa kwabula umuntu othile noma kwagujwa ithuna noma inhlabathi ethuna kwavusa umuntu othile iyabuya lento yabona mase sikhuluma ngemfihlo oyazweni ukuthi kahle akusilo ubizo lakho wena uyikhandile lento manje ke ngithinike mina iandi nembobo ngoba bonke labantu ozobasiza wena othi uyabasiza kunokungcola okhona nangabe uzothinta umuntu onesithunywa akafuni ukuthi umthinte ngezandla ezingcolile ufuna umthinte ngezandla eziklini ngoba izandla zakho mase segcwele igazi kwalabo abantu abasebenza uyabangcolisa yabona manje kwalaba thina siyafika sofuna usizo wena uzobona abantu baningi ngoba manje kunalento leyo ukuthi kuzosebenza leli gama lokuthi
sinemali esheshayo nawe uzoza ngaleli gama lokuthi uzokhandela le mali esheshayo kodwa manje awuyilandelanga le mali esheshayo ukuthi iza ngahlobo lini kungakho ngithi ibheke into kumuntu kodwa ungayihaleli ngoba uyazi ukuthi ize kanjani egcineni igcine sekunikeza inkinga sewuyilandile kakhulukazi nje nginabantu abaningi engibasizayo nangisiza abantu abaningi egcineni igcina sekufika abantu ekade befanele beyothwala bengazi bathwalisiwe kodwa bazi ngokuguquka kwezinto usehamba manje eshayisa esisebebaningi kakhulu abantu manje njengoba ngifaka lesi sihloko ukuthi bafihleliwe abazi ukuthi sebethwalisiwe bebengazi sebethwalisiwe lithini lami ngithi buyele emuva efike ethi umuntu cha thathile isajini nami ngeke ngisayikhona uyabona manje ke ngisho ukuthi ke sangazi nje lalela kasibuyele lapha nangabuya kumuntu uyofuna usizo umuntu awuzuwenza indlela yokulandelela ukuthi kahle hle ukuthole nabangakubuthi ngempela uyiyo yini lento noma mhlamba umuntu nje nawe unede wayifikele egoli noma mhlamba wafika eThekwini wabothi ayangaziwa la wahamba naye walanda lento ekuthiya yalanda singayazi ukuthi igama layo yini kodwa egcineni angeke kuthiwa inamngozi thatha lento kuthiwa inamngozi kodwa egcineni ibisiba nomngozi ngoba kuzokuthiwa isilala nezingane lekhaya isilala nonkosikazi siyenza zonke izinto isixaka ngisho umnikazi wayo manje nginayo ke evidence damning evidence ingane yagula inoma ifeinda so udokotela mefika lapha eNorthdale angicizele eNorthdale Hospital waseyihlola total examination wabheka umzimba wazi wabheka ivagina yayo good doctor wathatha ama blood wasethola ukuthi la wena Queen Rejoice opening yevagina ine inflammation leyo inflammation which inflammation ngezulu abangazi ngayichaza kodwa inflammation yakhona ile odokotela bebathi lengane idlwe kuliwe uyubona umuntu meshawe ngesibhakela bese that's inflammation ubathi blue eye inflammation yeah then ke udokotela bese biza abazali ukuhlangana nomndeni ngibizwe ke nam Queen Rejoice kokoma Easter will never forget that ay kuphike wonke umuntu kungabi khona nje umuntu othatha responsibility yabo then usisi walekhaya athi no nginayi answer bamndabe ngicela sibuyele ekhaya ngizokuchazela mina bese sibuyele ekhaya ukuthi kwenzakalani bafika no lezi zinto ziqale nguma yabo cabanga uma is 68 ushawa abafana okay waze wagcina sexually activated uma wafuna ngisho ukujona then zisuka lezi zinto zayishaya zaqala zishaya ingane so manje lengane iyayidlungula almost every day izichame meaning ibe neorgasm kodwa manje ulwelwe lusekhona usuyabona khona i-hymen membrane ihlo lalisafanele height kodwa ubhokfelo ayeyichithekela yonke bakithi uyayibona ke manje wathatha lento manje lento iqalile manje la kayilande khona mhlambe naye wayitshela ukuthi ayinamngozi ngoba manje uthatha leli side lokuthi kuthi uzoba nemali uzoba nokuthi uyabona ukulangazelela into oyibona komunye umuntu ongayazanga ukuthi ize kanjani uyabona okunye engeke ngikunothise kakhulu njengoba ngisebenza lo msebenzi ngihamba indaweni ngakhulu uyabona nangabe ezofika ngithi mina ngizokunikeza leli bhodo lithatha leli bhodo uzofika ulibeke la kuzosekuseni sekunemali wena uzonginikeza mhlawumbe 30,000 ngosuku kuzosathi ngima kungani mina ngoba leli bhodo leli likhanda imali lingakhandeli mina ngibuye ngizocharge wena ingoba kunale ande nembobo engiyazi ukuthi kunenkinga ezonayenzeke kuwe uyayibona la ukuze lenkinga manje ithi mayehla noma yehlele wena hayi wena onginikeza kungakho sengicharge wena manje wena uzoletha imali enga phela ukube kuthiwa ayinamngozi lena ngabe senze ngabe okay ngabe kuba into yami ngihambe
ngithathe lento ngibekela ngitholela imali engiyifunayo ngaba ngikucharge futhi wena la ukuthi usondelene nami awuzothi ushoda ngemali okay kulungile fika la ngikwenzele kunikeze uhamba ngokuthi manje khona khona ande nembobo lapha nefishi ukuthi izothi nasiyenzeka yenzeke kula angicharge yena ngenzise yena to profit again ayivuke again uqale ngegazi bathi ama degree esithwalo awafanani yeah uma usilanda ingane ephilayo sayinquma sasisebenzisa igazi lawo ukuthwala asibuyeka size la ngifuna ukuya lapha uyabona lapha kunenkinga uthola ukuthi sengibulela umuntu noma senithathile icubu zomuntu nambulala igazi lomuntu likhala kuwe wena uzosebenza ngaleli gazi yeah ngoba liya muntu uyasetshenziswa kayile emndenini kufana nomuntu othwala mangabe ehamba akaye emndenini wakho uyahamba naye usebenza labanye ngoba kuyinto le esuke isayine phansi ukuthi uzophila isikhathi esingakanayo mayihamba nafanele ahambe naye ayoqhubeka nala kuze kube yinini Angithi ke manje lapho sekufuna wenze njani sengiyibuka la kubantu abafika benale nkinga ngoba nami ngingabasizeke lapho bayachaza kodwa ke ngingabasizi ngoba kunzima ukuthi uthathe into ongayabelwanga njengoba ngithi mina uright umuntu ozoya eyothwala yena ebevumile ukuthi hayi mina ngifuna ukuyothwala kodwa abamtshele ubungozi bento bese abamnikayo bamchaze ukuthi yazi lento izohamba igcine seyifika la mayifika la izokunikeza inkinga ethile nethile le nkinga izolungiseka bese kuba uyena ukuthi uyayingenela yini manje inkinga akuchazwa inkinga ke manje khona abantu abangachazeleki angena umuntu ngoba manje into ezochazwa ile mali ebekwe phambili naye futhi uyayibona ukuthi hayi bayayiphathi yenzeka kodwa manje ubungozi akachazela ngomngozi kunomngozi uzohamba akhathale futhi inkukhu ezuthweni izohamba futhi ikhathale lento besithi thina sesifuna igazi lomuntu uyabona iqale manje lithi ke lami okay usuyabasebenza abantu nabo bayangena awucabangeni ukuthi laba abantu manje uyabangcolisa wena manje kunabantu kunomuntu la othothe ekhaya kusetshenziswa idlozi ngokwesiko uliqondile nje straight uze lapha namhlanje ufunela nje into ethile kanti usuzothatha izinto zakho zinecuyo zinamagazi zinanani ugeza lo muntu noma ucaba lo muntu usuzomfaka into manje enye engaphezulu kwale kade etheni oyihambele kungakho ke ngifuna ukuthi nangabuye enyangeni uyazi inyanga nangabe ithi ifuna ukukuchaba ibuze okay wema khonje ubuzongicaba ngalomuthi uzongisiza ngano wani uqondene nawe uyabona akithi manje ufuna uyilandelela ngoba omunye umuntu uzothatha uyayakena afike lapha akukhiphela amehla amakhulu abangakethi ngiyacaba kanti uyakusabisa ufuna ukuthi ngezulukhu umquestion imbuza ngoba manje wena uzofuna inkinga ungathi ngiye enyangeni ngaqeda lapha into zami zamosheka kakhulu kanti inyanga iyayazi indaba ukuthi andinembobo ucabe ngezinto ezingafanele ukuthi zingene egazini kunomuntu ongafanele ukuthi umzimba wakhe ucatshwe noma bakhona abantu abacatshwa kodwa usudobolwane manje ushithi phela mekugaba into engafanele usudobolwane wakhe angawusebenzisa vele manje usuzosebenza manje usiyacontrol usiremote manje andikenzeka ngihambela phana ngizistressela ngisixakelo ubaba wengane ngiyofuna usizo uqinisa utshela afike lapha afike ukufaka amafutha akufaka na uwazi ukuthi awani nanso ke awazi ukushisweni lento yenziwa ezinye inyanga zithi okay ukuze lento ngicela ukuyifakela mina kuwena hayi yabona ke leyo ke nje ugebengu nje namanyala nje ongeke ayikho ingcono lokho ku obvious cha but just bangaka abantu besifazane who have fallen prey nabahlakanipile but yabo lokho nje unless uma kuthiwa uhypnotize iweke nokuthi ke mhlawumbe kodwa uma ngeke ngisengqondweni mina ngivuma into kanjalo ngicela ukuchallenge mfethu kuye kufike abantu abanormal kumina beze ku counseling esene trauma no serious esene trauma ngivuma athi lalela conditions athi Pundabe ngabona ukusebenza kwakhe into ekhanyile yabo engithatha ku step 1 step 2 wasethela like ufuna la
siyashayela senza ukuthi noma into uzibuyiselwa kuyena ebesithi umliswane no ngifuna ibiyelekele lo muntu wakhe izinto ebuhlungu ngamthengela imoto ngakwenzela ukuthi sayibuyelekele into so ke ngizofaka kwena ngethulu lami ngophoko lwami kwena uzobona into ezokwenza kuyena lithi ke lami ke asibuyele lapho ufike kahle impela uyabona leyo isafana nesithwalo mangilalela ngoba asibuyele lapha esithwalweni angithi isithwalo esinye bathi fanele ulalela abantu besifazane ngiyavuma abefundisi yabona leyo ifana nesithwalo noma isithwalo ngoba phela zona lezi ithwalo zehlukene kaningi nangabe beyichaza laba abazenzayo kodwa egcineni ziba nemkhuba phakathi ezizoyiveza Ayusho abamntabehle bese bengadedisiwe no bengasebengadedisiwe salamuza ngazi ingqondo mhlawumbe ake sikubeke ngokufunctiona kobuchopho right ingqondo ngaleso sikhathi isuke overpowerishe I need for revenge okay kune common sense yeah so inyanga ehlakaniphile yakubona lo ukuthi lo ufuna ukuphinisela angenza noma yini uzasebenzele wena thube seyavuma yeah futhi iyakusho urejoice umanipulate ingqondo umshayile ngoba manje uyibonile ukuthi unenkinga la okay mina ingqondo yakhe ngiyishaye kanje bese yamshaya ke bese yavuma ngoba useyibonile weak point yakhe ikhona bengifuna ukuvumana nokukhulujwa kodwa ngiyibeke la ibuthi ngaleso sikhathi ingqondo yakhe Thabo icwile emafutheni ophinisela so ukuzicabangela ngokwakhe independent thinking sekulimele ngaleso sikhathi yabo dokotela nakho ke la umuntu uyithathile ke lento wayenza useyafa yeah mayisempile abazi emndenini ukuthi wathatha lento yeah sebemenzela imisebenzi bathi bayambuyisa benzani lo muntu uba yidlozi enjani uyidlozi ukhona emndenini lo ngale ukepha umoya wakhe kahle uzokwazi ukuba yidlozi right asibuya asingene khona ensimini okay lalela uyabona nangabe umuntu kade eyilandile lento ewufihlela umndeni kunesikhathi ukuthi uthola umndeni nangabe uzokwenzela umuntu bethi ake sisukume sibheke lento esifuna ukuyenza ukuthi akukhona okuthile uyasukuma umndeni uyathola ukuthi lo yamuntu loya kunento eyisithwalo esikhona kuloya muntu noma kunento ethile eyenzeka uma bezothola inyanga ezokwazi ukuchaza kahle fanele ibahlukanise ukuthi kwakuthwele yena noma yena bamthathile bayamsebenzisa kuthwelwe ngayo okay nangabe ke mase kufuneka umuntu manje inyanga strong manje engasezo usebenza ngethwala esezosebenza manje ngesiphiwo straight ezokhona ukulandela lo muntu manje ngesikhathi lo muntu bemsebenzisa ngoba lo muntu akangena emndenini mangabe kade ethwele yena ngoba manje usuke vele enamanyala nokungcola izandla zakhe zigcwele igazi ufika miswe ngaphandle ngoba manje kusenezinto ezithile efanele adlulele kuzona enzelwe inhlambuko axosela shelezele kodwa ke manje nakuthi ubethwele ake naye fanele ahambe usebenza akethi wayevumele ufuna usebenzela abanye usebenzela abanye lento abuyisho uhambe nayo sebenza lento sabe kade yisho udlule ngayo akethi na ufika kwathwala wasebenza naye wasebenza ngaba naye njengoba kade sebenza ngaba naye hamba fanele ayosebenzela ngabanye iyo lento ngisho nje abatshelwa abantu ungene sewazi ukuthi mina ngizothwala kodwa yazi ukuthi nawe uzodlulela la le mali dokotela le mali esenginayo sengihamba ngebus le Mercedes senginomuzi omkhulu no round about 80 ivela phi suka FNB noma mhlambe isalamuzi angithi ke manje le mali le futhi lezo thwalo zabo abasuke bethwele ngazo futhi ke yizo ke abasuke beyisebenzisa ngoba omunye ke kuthiwa hayi sizokunikeza lento kuzosinda imali omunye kuthelala nabantu abathile uzokhona ukuba nemali futhi nangabe uyothwala kuba nalezo ndlela abamtshela ngazo ukuze wena uthwala imali esakhe isithwalo sihamba kanje uzoyithola kanje kuzokwenzeka ukuthi uyayibona lento omunye utho ukuthi uthwele ngenyoka iziyashiyana ngokushiyana kwayo so inyoka iveza manje yabo angazi ke noma uyayiveza ngoba mina bafika kimi sebexakekile sebexakekile sekufanele manje ngilungise lento mina engabizelwanga kuyona njoba ngithi andinembobo shuthi abantu bayayifihla lento yabo yazwa
sebexakekile manje isingenhla lento ngoba nomnikazi wayo usuke engasayifuka bekhumbula uDr Mlilo eGoli ilento ekade ngisho ke Timothy khona izinto othi ufuna evidence yazo ongaka uyithola ngoba nalento ebuza ukuthi imali ifika kanjani ngeke uzuyithola ifika kanjani kodwa ikhona yabona njengoba ngikhuluma ngeyingi neyena ikabi kukhona umuntu okunezinto ezidla imali yakhe yazi nelwane ekwazi ukudla ekhaya kodwa uyibona ukudla kuyathengwa la ekhaya kodwa lipheli isona sekuphelile cha ke ngiyakwazi awazi kanjani omunye umama wayephaka ephakela ukuba uzofika nabafowini uhamba neinsizwa bese kuchaphakela nazi insizwa zasekhaya abanesifazane khona into eniyenza khona nje ufudumeza ukhari upaka irice ama plate angala wena ngala abasaladi bani ubusuya waphaka ama plate wa plate kahle uphakeke ngesikhathi usuthi uyaphenduka usufuna ukufaka imesh wonke ama plate ase empty asenalutho no there's damning evidence zasegida ke lezo ziyayihloniphe ziqede ungaboni ukuthi kanjani kodwa kuphela hayi lezo zasegida ke lezo zasejekisa iyenzeka into enjalo uyabona nje nami ngeke ngayiprove kodwa ngeke ngathi na ngichecka ngathola kwakudikoloshe loyo ngoba ngangiyosebenza la ngangiyosebenza khona ngathi na ngichecka kwathiwa ngiyimini ngiyosebenza emini yabona ngoba mina ngiyibheka nangizwemzini nomuntu uqala ukuthi iyiphi indlela efuna ngiyisebenzisa angivele nje ngithatha ikhwama ngihambe ngithi ngiyokwenza into ngingayibhekiwe fanele ngibheke ubungozi bayo ngibheke ubuhle bayo ukuthi labantu uzikhambi labo libe right iliphi ikhambi labo lana ngifika lapha ngifike engangeni ngibe ngaphandle komuzi kuthiwa ngangena ekhwama nangengangena lekhwama la ufuna ngibuyele emuva ngoba ngeke sasebenza lokho kufishane kuzoyichamela okay angifike ngime ngaphandle ngithi ngicela ningibuyisele amanzi bawalethe ngezinto zami ingane ziyadlala lapha phansi kwesihlahla ingane nje ezincane ezinabo 5 years ziyadlalela lapha phansi kwesihlahla ngabo 10 isikhathi hawo ayingimile nje la duze kwazi ngilindele izinto engizoyilanda basatatazela bakhamaze benzana yazizwe ingane zikhuluma nako lokho kufishana ngiyabathuma ukuthi abawuthatha ukudla endlini ziyabuya zihlala la azidli zona kodwa ukudla sekuphelile ziyabuyela futhi ziyolanda okunye sengitshalela ngihamba awulalele lenkulumo le ekulezi ingane ulalela kwenzakalani kunenkulumo le kunefihlakalo yabo manje vele sekuphoqa ukuthi manje kuyisayini ukuthi uyayibona into ozoyenza lekhaya kufanele ukuqala nje uxoshwa le ndoda eqeda ukudla ngikulela iphuzu lokudla ukuthi kuphela ukudla ningazi ukuthi kuphela kanjani kasibambe hamba la kithi ekameleni yodwa ingane ikhulu hamba la kithi wena hayi ingane zayibona bamntabendle akithi laba bancane balesipho laba basebancane ukuthi bakubonele ukufishana kamele Inanda 88.4 FM when we return. Inanda 88.4 FM asilungiseni uhlelo sivakashela ku Dr Mlilo all the way from Scotts noma Johannesburg kodwa South Africa ngathi iyakhe yonke nje bamdabedle sikhuluma ke izimfihlo zobungoma uyahamba wena uyofuna inhlanhla ufike uthathiswa lento uyahamba vele uyothatha lento ungatshelwa yonke imigomo nembandela iphelele njengoba injalo uyahamba nje uyasigulela uyofuna usizo nakubamdabethu ukhulume ufrazwe upartner uhusband ubaba abantwana bade hliziyo yimpi kodwa lento yemjolo ke iyakwenza ingqondo engathi ingacabanga ufuna ne revenge ufike lapha na wenziso obungakuzelanga onye inkaso sosawunalo nolwazi ukuthi yini lento engenziswa yona yazi Dr Mlilo kukumnombuzo bekade kubuza wona uThabo ukuthi nangoku umuntu usehambile emhlabeni usuchazile mina wami uthi ke uthrephekile ke lo mkhulu noma ubani bethathe lento uyasebenza mina njengomntanakhe ngizothetha idlozi emsamo ngibiza yena kwenzakalani ngeke umbize umuntu kuba akekho lo muntu la ekhaya
usamemeza nje umuntu ongekho sekuyafuna manje uthole manje abazokhona manje ukukulekelela abazokhona ukuthi basibuke isimo salomuntu ukuthi lo muntu into yakhe yaqala kuphi ukumosheka kwenzakalani ngaye bese yanitshela lalelana lena abantu balekhaya lo muntu lo ubethwele uyabona okay manje kwenzeka 1 2 3 bese buza yena kulaba kasebenza ngababa kubo abamnikeza umsebenzi uthi nangu umuntu lana kunenkinga bazokwenza umsebenzi manje lo muntu akahlangani nomndeni bese ke uzoyithola lapho ke manje ukuthi sekufuna nilandele kanjani uyabona nje kufana nomuntu nakuthiwa kade engathwalanga bahambe bayothatha ukuthi mhlambe laba bathwalayo mhlambe bamba inhlabathi yakhe mhlambe yethuna bathatha inhlabathi yethuna mhlambe bazama indlela yokumvusa ukuthi bazomsebenzisa okay nangabe umndeni usukuthola lokho mhlambe bafuna ukumenzela umsebenzi okay bayasuka bomndeni bathothola lo muntu usegangiwe balanda inyanga mhlambe efana no Dr Mlilo siyafika thina siyayibuka lento siyaqala ke manje sizolungisa indlu yakhe sizama ukuthi manje sesiyamthwebula ukuthi siyambuyisa manje fanele nangabe simthwebula simbuyisa lo muntu lapha akakhona ngesikhathi eqashula lapha ephuma lapha ebuyeza la fanele lo yamuntu okade emsebenzisa noma kanjani ufuna ahambe emhlabeni ngesikhathi ephuma lapha fanele awela uzothi umuntu uvele wawa nje waqhuma igazi ngamakhala yabona bebekwazile iqonde nangabe buya sefuna manje nezindlela manje ukuthi lo muntu engakangeni emndenini ngoba kade sebemngcosile ufuna nimhlambululo lezindlela kumhlambululo uyabona ngeke ngahamba siyosebenzela inye ithuna eMpumalanga lo muntu ekade ethethuliwe ubaba wakhona uyabona la muntu saqala ukusebenza lapha ngabo past 9 ebusuku ukuthi size simthola azafike wafika entathakusa ngabo 3 nakhona nangabe ufika kahambi yedwa khona izingane akahamba nazo okhomba ukuthi bathena bephuma laba bephuma khona baphuma bebonke kwasho ukuthi manje thina sidinga lo kwafuna sikelela ukuthi no nina iyeza imndenini umuntu esize ngaye nango kwaye masizoqala sisebenze ke manje indlu yakhe ngaphambi kokuba umsebenzi wahlehla lapho ngoba inkomo okwakufuna bayisebenzise yaqala yafa into eyenza ukuthi basukume bengakayavele yafa nje kwasinkomo igingqikile kwathi hayi ake kusukule akiyo kwaba manga siyobheka inkomo ibulawa yini futhi la kwathi nakucheckwa sathola ukuthi bekuyisayini ukuthi lento abafuna ukuyenza ayinakenza idluzo ukuthi ingenzeki lavele labulala lempahla ukuthi lempahla enizomenzela ngangcono siyibulale ngoba kwayena lo muntu izinto ezingazenzekeke lezo sezizwe iyaziwa lenkomo lonkomo ayithatha lahla ngoba isuke ikhipha umkhokha imbuzi nayo ivele kwafa inkomo kwasefile or isiqhapho whatever obekuzokwenza umcimbi kuthiwa nje hawu ithatha ihambe yolala kwavele kwasekho akho-ke la ngikhona uyabona ke lento okwenza into ngoba uthi yisiko ibuye inguzi angithi manje isiko lesiZulu lithi mase kuphela unyaka umuntu wenzela umsebenzi uyabuyiswa so ngisho ngayanga nje kohlole kuyazi ukuthi ayike sesiyohlangana ngedate ethile inqunye idate emndenini sizokwenzela ubani umsebenzi kanti lo muntu wayethwele azi noma engazi awukho umoya wakhe lapha ya emndenini ulela uthwethulwe khona la uthwethulwe khona besithi yenziwa lento lo muntu kudlalwa nje ngesikhathi akho umsebenzi ayenzelwe wona kunalokho mhlawumbe ngasondela eminye imimoya kunokuthi lo wakhe ngoba lo wakhe uvalekile yile akuyona yini lento dokotela mhlawumbe kuthi kuqeda ukwenzela umuntu umsebenzi uzwe kuthiwa mhlawumbe kulo abantu la ekhaya noma kufa umuntu noma kuvela ingozi yemoto la ekhaya utho ukuthi lo kade esebenza la ekhaya uthola ukuthi kade esebenze wena umsebenzi kunede kwenziwe lo msebenzi kuvaleke umsebenzi kuvaleke izinto bese hawu uyazi emva kubo senzela ubani kwavele kwamoshaka izinto kwaphela izinto kwafanele nilandelele ikhona imfihlo andinembomo ngizongiphela amandla izobalula namhlanje ngithanda complicated ngizongiphela amandla Sangihamba yogeza ngathi akuthi uyabona nje la egezweni ukugeza kubalekile ungagezela ukuthi ke mhlambe ingoba mhlambe kunento oyenzile uyazi kwesinye isikhathi kunento uthola ukuthi kunomuntu mhlambe ekithi mhlambe wabulala umuntu kuyalinganisa kube nezinto azogezwa ngazo noma aye lapha kahamba khona bamnikeza izinto zogeza achithe estradini uyafika wena uyeqa uthatha lento akathi awazi ukugezwa kubalekile ukuthi ukugezwa kuyinto
engathi ungahlahlala uyeza hayi ukuthi ungazi into mhlawumbe kube into ozoyisukumela uthi hayi nawo lo muntu nje ozwana nami mhlawumbe owazi ukuthi hayi uyasiza hayi ungephi into ogeza ngihlale nginayo wenzelana ukuthi ngelinye ilanga uzothi uyihambela uqondane nento ongayazi ukuthi manje sengeqele lento engaqondene nami kodwa manje singembethe kuhle komuntu ogcatshwe ngesilwane sivuke lesi silwane esivuke egazini ngoba sekufakwe lento manje ngesesiye akungesesiko angathi bamndabenhle abanye ba kulezinto zenhlanhla nani kuyethiwa sizokuthiwa ophatha imali bese angazi amakhwenza kanjani into ozoyenza angazi izobe siyasetshenzwa leyo mali uzobusayithatha wena bese uyothenga ngayo wena uthatha le yeah so njengoba ithengwa nje angisizogcina sigcineza umbuzo wami uthi lo oyizogcina igcine kuyena le mali esetshenziswe kwenzakalani kuyena ngaphela khona ezogcina kuyena okay uma imothanga isicelo seSomalia nabantu nje sodlula kubona yibona nogcina naye sodlula kubona kwenzakalani ngaphela uyisebenzile wona le mali wayihambisa iyahamba yakubantu kwenzakalani kubona ukela abantu kuzonzana ngimina ngihlangana nale mali ngingazi angithi kwenzakalani ke lapho uthola ukuthi mhlambe bayenza kanje ingoba mhlambe kufanele ukuthi kuthathwe leza inhlanhla zalabantu la izobidlula khona le mali uyabona manje ke lapho ke manje ubona into zakho engazathi leshaya isuzuzibuza ukuthi hayi manje dala angisi umuntu oxabana nabantu angisi ukuthi into zami zase singasahambi kahle hayi usiyami Dr. Mlilo khona into ayikhuluma ibaluleke kabi ngoba ukuthole ngempela uthi uhamba la emjondolo la hlala khona abantu bachithile nje emgaqweni kushuthi kukhona ngempela ukuthi izinto zakho engahambi kahle hayi ngoba uthakathiwe umuntu wena nje kuyiqondanele nje wahamba la bengafanele uhambe khona weqa la bengafanele weqe khona wathola usuthi lo muntu bechitha iparty wafika wathatha zathatha ushintsha stole bengawazi wabuya naye uyabona ukugezwa nje kubalekile ngoba uyabona kuyenzeka omunye umuntu uhlangane nomuntu kanti ukhipha isiso usulithathile lesi sinyama kuyenzeka kwesinye isikhathi uhamba uye enyangeni kanti inyanga ohamba kuyo inesikhathi yona iyazi ukuthi ifanele ibulala umuntu ukuze into yayivuka ibuye lenyanga ikunikeze lezi zinto ufika wona le ekhaya usebenzise lezi zinto uzungcolise ngisho umuzi ke manje ekhaya uhleli kulo ngoba lezi zinto oyisebenzisayo sezinegazi phakathi noma sezinokungcola okuthile manje doctor fanele sigeze kangaki mhlawumbe empilweni yabona nje ukugeza kubalekile ngoba nawuthi ujabhenge kuzokubalekela mhlambe ungaba nomuntu hayi umuntu mhlambe ukuthi uza umuntu ohlola lapho uye lapha yiba nento yakho yokugeza ungathatha isiqobo ungathatha umlulami yabo uhlanganise nento zokugeza uhlale nje nento yakho yokugeza bangabe usuza uthi ayimani kaze ngagcina ugeza into yami ngihambe yokugeza uyabona kodwa nasogezile galunyo nje ukhona ke uyabona ukhona ukuthi okay sengigezile ngento zami zokugeza okay iyaqhubeka inkinga usongayisukumela ke leyo uyithola ukuthi yokwenziwa iqondaniswe nawe ukuthi mhlambe bafaka izinto ezifana nezichitholo kwenzakalayo kodwa iba nayo into yakho nje yokugeza ukuthi ake ngigeza nawe ke nasogeza usithatha phela uyichithela futhi nawe hamba khona awukathi mina nje mangigeza ngafanele ngigeze ngaphandle kwegcekela kwami noma ngaya nje ndawo uyazi mina ngithanda ukusebenzisa izinto ezifana nemfula mangizokwezinto zokugeza okay ukuthi ngoba izinto zami kakhulukazi zinokuhamba zisebenzisa kakhulu amanzi la kungakho ngemanje kodwa ke ngingabaphoqa ukuthi ke bonke abasebenzise umfula ukusebenza ukuthi akufani nendlela esaphiwa ngayo ayifani uyabona ngeke ngibheke mina iside la muntu hayi yazi mina ake ngize 1 2 3 ngenze ngalendlela engitshelwe ngayo kodwa enye inyanga ngiphoqa ukuthi ayenze ngoba nayo inolwazi layo esoke linikeziwe ngaphandle komuntu othathelele into yena okade kungekho lutho ngoba bakhona ukuthi umuntu akanasabela ngabizwanga uvuke nje wacabanga ngathi ukuze ngiberayi la emnyangeni ayizigida kahle ngilandelela uyabona ukuthi usenyanga sekubhizi ubani uthwasenini kwenzakaleni ayubhizi phela uyasebenza uyilandile lento egcineni andinembo uyayazi imfihlo yakhe Nkosana ngixolele wabafundisi ukuthi noma sisikhuluma ngezangoma nanani kodwa ngiphinde ngimfake sorry iyafana lento nokuthi ngihambe ngenkonzweni ngifuna ukuyothandazelwa ngithi yabona kanti umfundisi uhambile naye wathatha lento sigcwele nje la sinikela nje unaye iandinembo thathile njobe sesithandazela
naye angiso nezinto zakhe ezisibizile so nje basila unifaka lezi zinto zakhe usifaka le zinto zakhe naye no lokho ngeke ngafunda incwadi ka uThabo yayazi ka Prof X echaza abefundisi abayeBenin ichaza kahle babengcwada literally yabo ufakwe ethuneni yabo bese bezabele bezokuchecka mhlambe for a week usethuneni uvele ngobuso futhi wazophefumula umususuka lapha bese niyagezwa ke yabo uvuswa labantu laba abaloku so mhlambe ngolento enzola futhi emathuneni so into ezokwenza ukuthi wena mawuvuka la kulamathuna mhlambe uvuka nabantu aba 30,000 obagqoke la uyosebenza ngawo so labantu ba equal in number yabantu ozobathola inkonzweni the moment usuka lapha isonto yakho lohlala liphethe 30,000 15,000 20,000 mawunenkonzo enkulu kanti kahle hle labantu aba vulnerable to spiritual disorder badonswe ile mimoya yabantu owawulele eduze kwabo isikhathi ulungiswa amathuna Kaze kwengosi ngabe awaba mdalahle uchaza usubuza usifuna ngiyogeza ngoba engazi ukuthi akulula ukuthi sithi hayi mina ngisafe akulula enye into ke futhi manje ke inkinga ungizwa kethi mina engathi ungamlandela umuntu ohamba kuyo ukuthole nje ngaye nokusebenza kwakhe nobunyanga bakhe ukuthi la esuka khona usukaphi kuyikho yini ngoba akufani ukusiza umuntu onesiphiwo nokusiza umuntu olandela into yakhe osebenzisa itekoloshe nje ukuthi hayi uyikho begcina manje sebenza imkhuba lemaladeni ngoba vele asikho umthetho sisekele wedlozi akahamba phezulu kwakho uziphethe nezinto ayithandayo nakuthi manje akanqume manje uyanquma uyabona mina njoba ngisebenza kabantu kusiza abantu ngeke ungibone ngiphethe isibhamu ngeke ungibone kunendawo ethiwa ngizihambe ngigebe ngabanje into ezokwenza ukuthi ngiphatha ubani engimbalekayo ubani engimrobhayo ongabuya kusasa ezothi indoda ngifuna imali yami adonse manje ke yini fanele uzazi ungaqala nje uphathane nebhamu kukumbe nebhamu ikhona andi nembobo khona ugcobo kukhona lo mkhuba sukhona dokotela sikhathini samanje okuveza ngokusobala ukuthi khona ugcobo khona futhi ihambisana namanyalo one uma ngabe abantu isikhathi samanje basibona umuntu othi unabantu abadala isikhathi esiningi uyothwala akusenzeki ngalendlela okwenzeka ngayo ke yabo kuthi umuntu uyasuka nje uyahlela ukuqala lokho uyazikhethela angani uyakhetha noma uyakhethelwa but sekubona ngathi usuyakhethela noma abanye bethi bathi ukhetha abantu abe nosuku avaleliswe aphathe suitcase ahambe khona okokuqala okuhlukile kuthi masifikile indaba lapho esikoleni lokho initiation school sekuvamsile esikhathini samanje ukuthi kophuma sekuphuma abanye sebeyikhaphuli abese kunjani isukisela ishintshapi ihlukwenzakala esikhathini samanje ngoba kuqala sebeqhomene bavundabenhle sebeqhomene sebenze ku obvious ukusamanyala yini kangaka esikhathini samanje niyohlanganela lapha ya ngoba lapha asibuyeka singene la nansi futhi la engifuna khona ithinta uyabona lana ubona la ngabe umuntu ezothwasa uyabona kudala umuntu wayethi ayishonile wayengaqhaqwa yabona ukuthi ahlizwe ini wayengcwatha nje phelele kwakwenza lo muntu ukuthi egcineni abuye nje lidlozi liphelele uyabona siza abantu beqhaqwa nani uyabona sikho isangoma manje esiphuma la siheze size siyongena mhlambe eMaritzburg siyokhonja la kufuna siyekhona ayisenzeki lonto ngoba manje kuyenzeka kwesisikhathi ungene umuntu noma idlozi lakini angene lo muntu kade vele akasaphelele ingqondo ayikho kuyena yakhishwa waqhaqha la useyidlozi elingaphelele
uthothi uneduphuphe nje kancane ubona ubani usithi hayi abantu abadala kanti ifuna ukulandelela lena kwesinye isikhathi thola nangumuntu la ekhaya ushonile uyatholakala hayi ubulewe abantu mhlambe evele emsebenzini ucuyiwe ini angithi kuba nezinto ezenziwayo lapha ukuthi kuthiwe kubuyisa impahla kuthiwe sibanibane sesibuyisa izicubu zakho siyakubuyisa mase yakuphelelisa before sizokufaka emndenini lo zothathwa siwe lapha esibhedlela afika ashonele khona uyabuya la ekhaya useqhaqhiwe lo muntu vela akasaphelele akusabuyiswa ngendlela lo muntu la ngabe ezosuka ngene kula muntu yiyo lento ezodala abantu bathwase noma kungafanele ngoba unedaphuphe nje kancane ethi hayi abantu abadala abona umuntu akathi mhlawumbe umuntu lo ambonayo ukhala ngokuthi mina ngiphelelanga sukumane ngifuna ungena emndenini ngilungise ngokosiko akalungisiwe ngokosiko Asangiphuphubani sefuna ngothwa siyafika isangoma sethi hayi uphuphuba naye unabantu abadala azikho lezi impahla umoya wakho uthwatshuliwe le thwatshuliwe umuntu le kwawena ungena umuntu ongaphelele yiko lo zidala ukuthi awukwazi ukusiza abantu uzobaphilisa kanjani abantu ngoba ngembe phela nothi uyamthinta ngesandla ngeke aphile uyabona ugcina soyizango ukuthi hayi angisasengeka yikho lento yami uProposed banibani wahamba wayoza kwathiwa kade udlalwa ngawo naye lo othi unabantu abadala ngoba naye andinembo andibhobo umuntu osifazane nakadlulele nawo sebenzisa ikhondom angakwazi ukuthatha ubudoda bakhe ebusebenza ya bangabuthatha nje kakhulu ngoba angahamba nawo mhlambe la ukuthi uyokwenza izinto lezi ezithwalo bayoguqula ke benze lento abasuke beyenza ke nalo mithi yabo yezithwalo zabo dene yakho uyabona bese kwenzakalani dotela kwena akithi ke mina nginokubathola kahle labantu ngoba basose beshawa izinkinga uyabo ngisafuna ukuyilandela ngithola umuntu straight othwalisayo ke ngihlale phansi naye akungichazela ngoba nje abantu abasuka sebexakekile bagcina sebefika lapha mina ngikho kulomkhakha mina ngikulomkhakha wokuphiliswa nokusiza manje le ethinta amagazi nenhlabathi zamathuna kwabula umuntu sekufuneka igazi lomuntu manje lana isiyahlupha hayi manje leyo ke ngisafuna ke ngithola umuntu oyazi kahle akangichazela lento le futhi ihambe ibe nenkinga kukhona umunye ubaba oyinyanga la ngasekhaya esashona nje wayesemdala wayesikhohlela kufika umuntu kufika indoda lapha kuyena ithi manje iyambuza ukuthi awubafundi nabafana ije inabafana ifuna thatha abafana yona isiyahamba lo muntu uhamba uyapha ejuthi kushuthi useyafa yena manje futhi manje le nto ihamba ibe inkinga ukuthi mayisala and ababa uthi lona baba uthamba ngihamba nabo akababoni lo uma lo baba lo sengicishe ngamusho uje nganqaba wathi mina ngumuntu uzongisulela into zakhe ngiyambuka ukuthi njengoba ixaka yena nami mase kufanele ngihambe kuzofanele ngifuna umuntu engizoyishiya kuyena lezi zinto futhi kahle lemfuyo kuthiwa thatha le nto nje kodwa ekugcineni ukhulike inembobi madoda yazi umlaleli sizwe kuwena njengamanje number go live after 11 ngisho njalo because it's 4 minutes before 11 uzobe khona uDuduzo noVayde izindaba esigcwele number ka WhatsApp it's 068 764 9969 068 764 9969 kubuzo ongaba nayo noma i-comment ongasube nawo uPaula nje oku noma ikuphi dotela kunabantu noma bakhona nabantu la uthola ukuthi izinto esithinta imithi there's someone I know uthi yena into nemithi nje kena ayisebenzi setshelwe angazi kangaki athi mehamba catsha kuthiwa nje umuntu okusebenzela umuthi okwazi udlala ngawe ikhona into kanjalo uqinisile uyazi ukuthi ukhona umuntu ongamsebenzeli akithi ke ngiyakulento le yokuthi ekade sikhuluma ngayo ukuthi kunomuntu ongafanele ukuthi umgcabe ukuthi nje kuyena akufuneki lezinto zokugcaba nani uyabona kunomuntu oke kudinga ngesisikhathi ukuthi umhlole ukuthi ikhambi lakhe uyawudinga umuthi egazini noma akawudingi noma udinga ukuthi asetshenziswe liwasho omunye umuntu uthola ukuthi ufuna umbusisele nje amazwi umkhulekele abe right abone izinto ziqaqeka uqinisile
bakhona bakhona abanjalo akithi manje isabelo sethu asifani kufana yokufana angilinganise nje nokusiza umuntu yabona umuntu nangabe ne stroke ngeke umlaphe ngendlela eyi1 uzoba lapha ngendlela ehlukene kodwa bane stroke kuya ngokuthi simshaye ngayiphi indlela uyabona nokuthi thena ikhandwa lento yakhe yakhandwa kanjani manje indlela yokumlapha nangabe uthi ngizoyikhanda imbiza ngimphuzise uzomlapha babili kodwa abanye ngeke ngoba manje ayingenanga ngokufana uyayibona sekufuna manje uyilandele ukuthi kuze aphile lo muntu yini efuna ngenze uyabo induku zakhe efuna ngihlanganise kanjani ayikho uniform okay kuthina kule profession yami we choice ungafika nomngane wakho eninenkinga efana ncamashini nababili but mina njenge trauma counselor kufanele ngiassess ifunctioning ye nervous system yakho ngoba i nervous system yakho ayidamagekile njengalomngane so nginganikeza i treatment efana mhlambe cognitive behavior therapy kodwa yakhe bese ngibheka ne element ye trauma ne neuro disorder ukuthi ingakanani uyakwazi ukurespond mangikhuluma uyastamarisha nimekhuluma nami inyawo zakhe ziyashaflisha nepaphansi akabheka ngibheki ingqondo emehlweni konke lo sengazi no damage la so newet salad ukuthi akuhlangani izinto engiphendula so iyona yonke iyangichaza ngoba it means nala kwa spiritual uyabona ukuthi uthi ningafika nifana kodwa ngeke ngifanayo no iyazwakala okay sinomzuzu owodwa ngaphambi kokuba ushaye 11 elishumi nomuvo nonduduzo nomvalo sibe khona izindaba ezigcwele sizoba kancane isikhathi sokuphendula lo mbuzo nami o interestayo kuyona yonke imibuzo kodwa akeke sobamba ngale ka 11 ubuza ngokuthatha asibambe sizoyibamba ngale ka 11 madoda nathakatha nide nenzani lapho emakhoneni kukhona kuya isikhathi khona kunye dotela khona umuntu namanje nje usaquestion usije kanjani kwafike wathi umfundisi walayithi ikhandlela waba nekhandlela wasesilaba balayitha wabo bathandaze basha bakufisayo bese bethatha lezi ibani zabo babanise lesi sikamfundisi ungayixoxa lento ngeke ngiyasola ukuthi kathi sasitransferana emthandazo yethu la mama bluetooth itazama izindaba zenanda 88.4 FM nononduduzo nomvalo Lezi kubumbana kwehora lish. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. Silungiseni with Queen Rejoice. We're back. Sithola Siphokazi ethi ebuhlanti 13 minutes after 11 o'clock isikhathi sisho kanjalo ke njengamanje kuseni emsakazweni wakho inanda 88.4 FM hlelo mabatho khona sambodi bamndaba enhlebiyeza u Dr Mlilo sinayeke namhlanje naye ngoma Siphokazi yasho ukuthi oyani into ethethwa abantwana umntwana uyayibona lento nina niboni nini ayibona ngani ngiyakuma comments akho manje mlaleli ngalesikhathi number WhatsApp 0687649969 before sesindabeni Dotel ke ngasho lento yalomzalwane olokho ekhala ethi aka understand ukuthi yini lento esasiyenza ethi umfundisi asibase sisho izinto esisifisayo amaphuphethu ngokuthi hesithandaze ngezinto ezifiso zethu namaphuphethu ebese ethi aslayithele no akithi manje uyabona la especially emabandleni amanye amabandla amiswa ngezinto ezithile noma anezinto ezithile ezizimfihlo njoba sikhuluma ngeandenembogo okusho ukuthi umfundisi ikhona eandenembogo yena uyayazi nalemfihlo ukuthi njengoba ethi abalayithi nasebeqeda bese belayitha uyayazi ikhona imfihlo lapha ekhona ngoba ngangcono kube kuthiwa umfundisi yena ubalayithelile
nje wayesilatsha esakho wayesithi asikhuleke asikhulekene kwaphela kanjalo uJakulethu la uJakulethu ishona into ezinhle nivisa bese nalecha la kimi bayathiwe ku iandinembo omunye uthi wababhalisa phansi ewayiphepha ababhala usufisa ukuba into ofisa ukuba yiyona abhala ufisa ukuba ukuthi ufuna nje ufisa ukuthi kwase kuthiwa ke akazi makuthandazwe bese uya kuthandaza kulezi uyifisweni zakho yabona uyifeel ukuthi ngempela izokwenzeka nakhona konke into okufundisa bagcina umfundisi wathatha lamaphepha abo wahamba nawo ngiyangahlala futhi kahle kulomzalwane ukuthi ayapi izifiso zethu manje ziyazi ayapi amaphuphethi wakufuna enze njani umfundisi wafuna ngabe ethatha lezi icelo zalabantu ahambe aye endaweni elihlane ayokwenza isishiso noma umnikelo wokushisa wokucelela labantu bese kuba nendlela yokulandela ukuthi ubonise ukuthi akabacelele ngayiphi indlela agcina phi lawo maphepha umfundisi owaziyo ngicela ukunqamula uDr. Uyayikekeleza le umfundisi wena uDr. Mlilo wenze njani oba ngakubona ngangikho isho ukuthi wena wenze angeke ngifuna ukwazi ukuthi azinaphi lamaphepha ngoba nazobhalwa izicelo zabantu fanele uthathe lento uphuma entabeni uthi wayekho sakhona intaba sasofika phezulu intabeni lasifika lapha kwabuyiswa manje impahla yesishiso sokucelela labantu bese kubuyiswa impepho bese kushiswa lezi zinto kwenzo lezi icelo yikho ngifuna ukuthi agcinaphi bengisafuna lo mzalwane ukhathazwa yikona ukuthi wagcine wathathile umfundisi asazi ukuthi waye wenzani laphi andinembobo kunemfihlakalo ngabo imfetho Dr. Mlilo enza umnikelo izicelo zingagcini kuyena eyithatha eyishisa nempela wenza njalo namafutha empahla nakhona kwasekuhamba abanikazi bezicelo futhi bayazi ukuthi bakhona na ile umzalana ukuthi wafika nje saqeda wayithatha umfundisi kwaphela kanjalo asibuyela Dr. Mlilo akayivezi asibuyeke sizile angithi kunalento ukuthi uthola ukuthi mhlambe umfundisi uzwe ngandlebenye ukuthi kunokubhalwa izicelo kodwa akazazi ukuthi fanele zigcine phi ngoba fanele kube nomthetho azowulandela ngalezi izicelo zalaba futhi yena wathi mayezwa akangayithola yonke inkulumo egcwele ukuthi lento yenza angithi yabona manje nangabe uzoyithatha lento ungenayo udriver okuphethe ungaphethwe emsamo uzogcina manje sewulalela kambe uthaba wenze njani kuthi hayi ufike enze so kuthi ubani uyabona manje kodwa awazi ukuthi isiphetho sakhe salenta akayenzayo uzoyithatha agcinele ngoba utholelo lalwazi oluncane usubambe lona ke asabe uyabona abaningi kakhulu abanye size ngenza lento yamanzi abanye bebeza lapha nabo bezofaka emanzini ukuthi befike bebheka uyothuza usenececebana lakhe naye lapha aselenza usefika wabheka kodwa manje lento le yamanzi inokushintsha njalo ayifani ngoba yalonyaka ngeke ifane nawe yakuza manje nizolubambele lento leyo usefika wabuka abona usayini nami ngayenza hayi esamse kumlaleli ake ngiqale la lo Sipho Mkhize eGreytown ngifisa ukubuza mina ukwazi ukuthi le podokotela lo ayibuyisa umbi yini le asebenze ngempela yenza ukuthi umuntu evela ngempela uma soyihambile noma bayibuyisa insizwa ukuthi intombi ifisa yayo indaba yenza yini yenza kanayo inhliziyo Okay ngicabanga ukuthi noma kunqamuka nje kodwa into yakhe ithi nakho njengoba nje thina sesabuya emendweni okay wacha wahamba kusiyami wahamba eTeclin ngaliwa nje eTeclin efair umuntu esethola abantu bese ngiyambuyisa
angala wahamba no yellow bone abuye ngempela yini lesuke yenziwe ngihambe kumlila ebese yabuya umlilo kusenzeni lalela angithi ke manje lapho ke kusuke sekuhlanganiswe amakhubalo athile awokulanda lo muntu kungakho phela kunabantu ekufanele basiza abantu kodwa fanele aqala abheke inkinga yakho qala ukuthi okay lo muntu kuzabuye njengoba bexabene ukuzabuye le muntu yini efanele ngiyisebenzise noma yini efuna ngimnikeze bese kugaywa amakhubalo okubuyisa yabo abanye basebenzisa into efana nesikhafulo kanje abanye basebenzisa induku abothina sebehlanganisile ukuthi uhamba uyishisa umbize ngegama ukuthi sibani bantu abuye ngempela kukhona omunye ko ethi wayehamba abantu naye ebuyisa isithandwa sakhe yeah uthi into eyinkinga wayebona ukuthi lento ayilandile iyasebenza kodwa ayisebenzeli yena isebenzela omunye sho babezimbangi bayintombi ziyimbangi zibangetsizwe yodwa okay lo uzahamba ayolandile athi mesebuyile nento kusho kuzobona kanje athi meseyisebenzisile futhi ngomakhelwana alunguza abona ngempela nangu kodwa manje uselapha ya aphusuka shintsha lo ayekomunye angithi ke manje injani ke lapho kuyenzeka ukuthi ubanga nomuntu kanje utho ukuthi wena mhlambe awuqinanga mhlambe wena weak yena mhlambe uyakoverpower manje ngamanje wena into yenza kuhle komuntu ozokhandela into yokudoza mhlambe izinto ezifana nesibungu uyithathe wena uthi uyisebenzisa lento isebenzele le muntu oyilande kuyena indlela ekhandwe ngayo akuthombe hayi ayeke lethu okay kune voice note ngicela ukudlula kuyona ngoba somehow akazi kwenzakalani ngayo ningangishayi nje bafethu nangu Nkosiyami okay angivele ngize la asilungiseni ngiyanibingelela studio ngicela ukubuza umahluko phakathi kwedlozi ithonga imimoya kanye nezizwe ha okay idlozi ithonga imimoya izizwe otiko loshe neminco nesipho hayibo kungena ngaphansi kwaluphu hlobo lemimoya imoya yonke le sikhunga ithonga siqala kusiphi isizukulwane ngabe siqala kwesesihlanu noma kweseduze sabantu esibaziyo ngiyafisa ukuqonda ukuthi imiphi imoya yobungoma kulena engiyibalile ngenhla azivele sezinto elula ngoba imimoya iyipe yobungoma kuyona yonke le Angithi uyabona la nangabe uzongenwa imimoya ake sikhulume ngomuntu oyisangoma uyabona umuntu oyisangoma siphinde sikhulume ngomuntu omthandazo omprofeti uyabona labantu basuke bengenwe imimoya kodwa imimoya yabo ayifani kuyahlukaniseka ukuthi uwena ungenwe imiphi imimoya yeah ukuze khona ukuthi kulandeleke indlela yakho ngeke ukuthi umthandazo nangabe umthandazo uzongenwa imimoya yokuthandaza ngoba uzosebenza ngamanzi nangabe ukuthi wena manje ula edlozini funa kuhlukanisa inhlobone edlozone lingenile into ezokwenza lokho ke manje indlela okufanele nangabe sebekwenzela into zakho noma bezibheka bethu ukuthi wena ukho kulomkhakha ula amandika mandawo omunye umuntu uthola ukuthi ke unayo lemoya kodwa akufanele bamthwasise ufuna ukuthi agezwe kudilizwe lemoya kulungisa into zakuba imsame yakuba be right amathwasa ahamba osebenza ifunani manje sifuna ukuthi ahamba ayoyifuna noma ayoyibheka ngoba ngesisikhathi uzothwena hayi ile imoya nangabe sefika yena sethi sesiyamcheckela sesiyabheka sithi no lento okhuluma ngayo akusiyo uma sesiyibheka lana nansi yakho okay imimoya yonke kodwa akufanani ngokwabantu number 1 kokona isho iDr Mli kuyenzeka ingimbathi imoya kodwa ayingimbathela ukuthi thwasa kufanele isuswe uqhubeka usebenza uqhubeka nempilo manje ke esikhatsini samanje Sanibonani kuNanda FM ngiyabingelela lapho kunina bahlonishwa kanye nawe msakazi Mafoni. Uma nikhuluma ngamanzi ngithinta into engicabanga ukuthi i-powerful okunayo yonke into eyindalo kaMdali neyimvelo kaMdali. Amanzi ngogumbu ushona phansi uphezulu kwawo. Amanzi aqhamuka phezulu esibhakabhakeni. Amanzi ayibhande elivale umhlaba jikelele. Kodwa-ke abelungu-ke into uma ibahlula abafuni ukuthi bayahluleka bavune abelungu bayakwazi ukusikhohlisa bakutshela ukuthi kune-science right asiyiphiki iscience ikhona kodwa kukhona into eyimfihlakalo yangunaphakade kaMdali ongasoze yayenza
olwandle eminingi imgilingwane nezimanga ezenzeka ulwandle lujikelele emhlabeni ongacisha ukuthi ilona zulukelele liphethe yonke into unemfula emikhulu njengoba kade echaza nje uThabo ngomuntu owangena lapho nangu noDr Njomane uyachaza naye ngeimanga zakhe sayikhumbula imanga esichazela kusho ukuthi lokho nje kuyimfihlo kaNkuluNkulu umlungu kodwa ngeke akutshele angangena nemishini yakhe ayifake lapha ngeke ayibone yonke leyo nto umdali osuke azi leyo nto ngoba idalo yena kodwa akabelungu ukuthi bazi ukuthi fanele bahlonishwe bathengwe ngemfundo abasinika yona eneqiniso ngokwe-experience ababe-experience abephila kulomhlaba enye iyamanga njengalo nje ulwandle alikaze liwelele ayikho into ekuthiwa i-overseas kodwa belungu ukuthi bafuna ukuthi sibapraise baweshiphe basitshela ngokuthi kukho bona abahlala overseas abelungu bahlala ekugcineni komhlaba abaluweli ulwandle kodwa-ke ngoba abafuni ukwamukela abafuni ukuthi bayahluleka amanzi ngicabanga ukuthi mhlambe 99% or 95% emhlabeni jikelele angaphezu kwayo yonke into lokho kuyimfihlo kaMdali fanele sikuvume sikwamukele njengayo imimoya khona imimoya emihle ukhona imimoya emibi ukhona abantu abangenwa imimoya emihle khona abantu abangenwa imimoya emibi ngicela ukuma kwalapho ngiyabonga uma kwazi mntazi nje siyabonga ngicishe ngasi inkinga ya yes baba ndaba yes baba emsinga kwenzakalani nkosazana ngeza kancane bekungekho la anginalo ulwazi lakhona hayi sizoyilandela Dimbani bese ngithi mhlawumbe inkinga ikuthina unjinji kodwa ngenxa ukuthi isystem yangitshengisa ama waves yangabo so inkinga ibe ngasefonini yakhe alright I think mhlawumbe iyona ungikhumbuza uhlelo esesaba nalo noThabo bamndabedla akazi noma waluzwa yena uThabo ekhuluma ngamanzi nje generally emqala umuntu esaseswini ehlele emanzini kuye kuqhubeka ingithatha ingikhumbuza lapho njomane ningakafiki obesikhuluma ngayo lento ukuthi kunezinto esingakwazi ukuzibona ngeso lenyama esekufihlelekeni zamanzi uyabona nabanye uThabo ake refera ngabo sibaye bangena bekhuluma indaba somunye umhlaba owomile yabo kodwa kwento engeke iziproveke ngokweScience hayi kulungile engiqhubeke uba lo uthi ngiyanibingelela emsakazweni okhulumayo Bongani Nqulunga eRustenburg nisakhuluma ngezimfihlo zobungoma noDr Mlilo nginalombuzo 1 iyini imfihlo yokuthakatha 2 unombuzo ngubuza ngoba abantu ababizwa ngabathakathi abawazi umuthi kepha umuthi owezinyanga kuyiqiniso yini ukuthi labantu abathakatha abanye bangamakhasimende ezinyanga ngamanye amazwi abathakathi yizo ezinyanga ezithwasile ngingajabula uma engachaza imfihlakalo yokuthakatha ake ngicela ukumphendula shuthi ubuthakathi kahle hle uyabona nangabe uphatha umuthi noma uphilisa abantu noma ngithi uyalapha ngikubeke kanje uma ungabe ulapha umthakathi lokho ufuna ningakubalekile into eyenza ukuthi ngisho kanjalo uzofika la unenkinga uthi uthi fanele ngihambe ngikha kunezinto ezithile ezenziwa zizobulala leli khaya ngesikhathi mina ngilungisa lento la ekhaya kuyenzeka lento isuke lento ijike ibuyele kumezi uma nosethakathile lapho yimini ngifikile ngathaka ngithake mina amakhambi okulungisa la iyaphuma leti koloshi yakhumbula uyise owayelethela ekhaya yebo mengasekho ifanele yazi ukuthi ayivelephi ifanele imelela ayivele khona ngoba la sesikilaya ayisenandawo la ayisenandawo sesinasibheka sathi okay ukuze sikhiphe leti koloshi ubuso uma ngasekade niyothuna umuntu akangcwathi uyathuna manje niyothuna ngini mhlambe last month kwanganetha kwangafuneloti niyafika ithuna lakini kade nidlula mhlambe ne family drive ethawo ekosana naye ingane kababalalele khona bese nifonela umuntu ngakusasa athe ithuna lakini sesihlafazeke yonke into laphana nalento nanibekile all over the place ambani yobheka
but uma nifika lapha no footsteps, no evidence ukuthi khona umuntu ofike washaya, kodwa umbheko ngathi kube nomoya oshaya ngisho umhlabathi. Kulaphi weather akaze futhi ibe nama-CCTVs. Now ngifuna ukufakazela udokotela ukuthi khona imimoya nezinto ezikwaziyo ukudesecrate amathuna nabantu oyisithunywayo. So I've had an experience where enye family yathola ilokho self-desecrate kanjalo licekelwe phansi. Base beka umuntu obonayo. Befika nje beqhama nje bathi khona abantu kwabaxosha. Okay, no, lezi zinto enihamba nazo zathathwa umfana wenu la. How? Beziyomfunda lapha. Nami ngeke ngisayimukela. Ngangimdonse ngendlebe yena wathi no, izinamandla ezamadoda akathatha umfazi nake uzothatha amadoda amabili. Yabo manje zimfuna la izona ke lezi ezayicekile phansi. Siyami. Yazi ngawakazwakala. Hayi ngazwakala samsayithola. Siyabuya. Sayithola njengoba manje siyabuya siqhubeka nokuthatha ama comments wakho mlaleli. Contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life, and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners, and parental discretion is strongly advised. Asilungiseni with Queen Rejoice. Isikhathi sithi 24 minutes before 12 o'clock umsakazweni wakananda 88.5 FM umhla 11 May 2025 hlala no Queen Rejoice Mabatho. Asilungiseni before nje siqhubeke kuke kwakhula indaba yosemsinga nokuthi ba challengewa nanginkululeko Mkhize uthi ngomhla ka11 September 2024 indlondlo yamanzi yapost ukuthi isemsinga esizibeni shuthi yona esaya cha ngizongena phela vele ihlezi ihamba yodwa. Hayi indlondlo post ihlezi khona ihlezi ihamba yodwa khona abantu bazoyibona. Kuthi kube khona abantu ongafe akasike okay ngase I hear you. Nogela kasibuye kunombuzo oqhamukile la. Sathi kunombuzo oqhamukile la off air ukuthi kunesimo la uthola ukuthi umuntu uthiwa uthwele ngabantu ekhaya ukuthi kuphumelele yena kuphela ekhaya. Asiqale lapha ke asiqalelana ngabe ukuthi ulanda inyanga izosebenza la ekhaya izobethela izolungisa idlozi ilungisa izinto. Okay, okokuqala engizoxwayisa kona inyanga usuyivumela ukuthi na ifika la ekhaya ifika ikhuluma isidlozi la ekhaya. Okay, inyanga ayitshela umuntu wala ekhaya ukuthi khuluma uthi right, ngoba iyona ezobanikeza ikhambi ifanele manje yona ibachazele bona benza into eyenza lokho ngoba labantu bala ekhaya namakhehla la ekhaya awamazi lo muntu enemlandile ozosebenza la ekhaya. Lo muntu usengakwazi ukuthi athwebule leli dlozi agayimithi yakhe akhothe lo muthi athathele abantu labahambe nabe nayiqala ejoni naba kwabantu. Uyabona kunomuthi wokuthi na kuthiwa mhlawumbe ulungisa idlozi ofika ukhothe bese ukhulumisa abantu abadala ujoni naba kwabantu bese beyathula abakulalela bese uyikhuluma inkulumo yakho. Manje ke leyo nto enjalo ingabenza umngozi lokuthi lenyanga ithathe le dlozi la ekhaya ukuthi iyabona ukuthi oyinhlanhla ikhona la ekhaya. Okay, umuntu nangabe ezophumelela yena omunye ehamba enyangeni ethi ngifuna ukubaphambanisela manje inyanga yama izinto zama ihamba ngayo usebemnikeza imithi yabuya ushisa izinto ezithile nempepho la ekhaya mhlamba kasabavumela abanye bangene sekhuluma yena kanti kunento ayenza andi nembobo kunemfihlakala kaBusiness nenyanga akayenze yedwa lento uzoyenza nenyanga ikhona inyanga akahlangene nayo emnikeza izinto ngoba yena ngeke akwazi ukwenza ingekho imithi ethile phakathi. Hayi madoda ne izinto ezenzakala sikhumbuzo skills ukuthula spiritual realm and the supernatural zikhona, believe it or not, kodwa ziveza zona kubantu ezifuna ukuziveza kubo nabani kwamandla ukuzibona nokukhuluma nazo nakwi isilungu singisi ngimane ngiqase nesingisi kodwa nini thaba thile igama ile naku concave bekuqhumeza khona ezinye ziyoba zibi ezinye zinhle kodwa ebungomeni it depends kulezo ezikunika zona ukuthi zi clean yini nokuthi zisebenza nobani. Aphinda sisikhubuzo zonke izinto zinezimfihlo zakhona nalapha kwi conclave bekusha ezakhona kodwa
okay ngathi iyafana nale ngenhla athi uNkulunkulu Mkhize ngicela ukubuza ukuthi lo muthi ohlasele wokuthi ethi umuntu engenalutho elale evuka eseshonile muthi muni lo and umuntu usuke eshone ngempela yini osuke sethutshuliwe sekwenzeke kwabakathathu la endaweni enkulu yabona makwenzeke endaweni enkulu bebengizosihlapha umuntu uyishonele but 3 times same area angeke qale ngiphendula yeah yes siyayikhuluma no kukhona into ehlasela abantu kulezi insuku yama blood clot kulezi abantu baklothelwa igazi ngezathu ezithile so ama heart attack maningi hayi ngakubo kuphela engahlangene nombono abantu banokuthule nje kwikhandi yes into eningi leyo uqala nge-inflammation yabona ke inyawo zakho nemthwele ethangeni senqeni ubuhlungu ungalaleki ebusuku hambe bese ukuthi the main artery ehambisa igazi from the heart inyuki vele ibe nelokuza neclot encane bese kuforsa lokho kulejoyisa ukuthi inyawo zivukana shothi akusahambi but uma ke kuyenzeka apha the arch uqala ube RNA music vein lehambisa igazi ebuchosheni even ivuvukala ibhaltsha ngoba manje seliyaforce ukuhamba ngathi uyadideka noma uthi uyahamba ngathi uzona lokho make ukhukhumala kakhulu awuyashaya kakhulu ulalo uvoice nje abangishukela udokotela wamangprescribe ecotrin avihlupha ngiyayisebenzisa ngine choice right so ecotrin iba orange so ufaka igwinya ngosuku ithambisa igazi platina okay ukuze ukwazi ukuchusha kalula bathi manje ecotrin umusudla kakhulu khona isihlupha kanjena uma uchama kuvamise ukuvela kancane amacontsana ani igazi yabo yileli hle ukuthi abakhuluma ngalo all right ay ngezwakala athu Cordelia is it Cordelia Simelane bengisacela izinto zenu izinto zenu ezi-person nezingekho related to the show and the topic nizikhuluma of air ukuze isikhathi seshow nama-comments ngesidleke izangoma umthakathi ziningi zingcolisa igama lezangoma okay izangoma mthakathi ziningi zingcolisa igama lezangoma nezinyanga zangempela asiqapheleni singabantu ukuthi asibophi ngebhande elilodwa abamsulwa abalapha ngokufanele nabakhunkuli Thokoza alright ukumphendula ngawe uDr Mlilo uyichaze kahle ukuthi ukukhunkula nokuthakatha are two different things wasethi uma ngithatha ikhambi ngilithaka nelinye ngenzani la uyathakatha uyathaka but uma ngikhunkula sengenzani sengizongena phansi uyabulala okay yeah athu ayanda ndaba molweni yazi lencoko undikhumbuze indaba kaNongqawuze wakwaXhosa head still not clear kahle I just was a lie right mamhlongo happy Mother's Day uma angishonga ku script happy Mother's Day to all the mothers from Nanda FM from Maslungiseni Guyzini mama bonke happy Mother's Day bese ngizokubona namhlanje wemamhlongo Mamhlongo angisaya le oh bakithi all right manyasana qwabe Mthembu ngathi ake nibize ngathi ake nibize Enigma siyamdinga uma ningabaja uNkulunkulu ngempela mladedi wemanyahosa abasitshela bafuna azothini azorepeata lento ahlala eyikhuluma kuwo wonke ama-podcast nala akazi umuntu ufuna azothini Enigma zangu Mdavehle impilo yakhe Masandi Shezi siyafunda thina simamela Patience Sithole uthi uMdavehle ubuzile ukuthi kufanele ugeze kangaki ukusihlambulula akayitholanga impendulo ayishonga impendulo ushilo ucela ukuchaza sho sakazwanga uPatience uhlala nje wazi wasinikeza amagama amakhamba amabili wabala isiqungu sona ngisibambile ngoba sona silulama ngisazonibhalela phansi uzosibhalela phansi futhi ngenza ukuthi nihlale ninayo lena
umlulama Okay. ugeza Patients yeah okay ngicabanga usuyuza but noma mhlawumbe patient befuna kuthiwa after 2 weeks mhlawumbe kuthiwa hlala nje kuba umuntu nje osigezayo yabanje bamina ngikhansela ngitrauma cancel angithi abantu eoffice bafike badownload izinto hlale nayo lento ngibe ngiyongena ekhaya ngifike ngizele kanti angizeliswa ukuthi so samba nemoya kusiyami so fanele kuthi ngihambe nami konjani yogeza athi kulemkhizo ubungozi sengibuzwile bokuthwala ngicela ukubuza obokuba nabafana abancane nakho kushiwo thwala chaza ibona abaqala futhi nje kuqala balala nayo yonke into esegcikeni number 1 bayamoka bamosha ukudla ukupha kunye abalifuna igazi bona abafana abancane inkinga ukhona umuntu oke wafika efuna ngimsize ngabo ngamxosha ngoba ngazathi into yakhe wayelandele manje ethi besimgolozela kwafuna egcine selandele ngathi hayi ngoba uyozothi uzana lento yakhe igcine isesala la ekhaya buyela la uyilande khona wabele emuva akazange sabuya ke ngabe kunalo ulwazi ngabafana kwenzakalayo athi ayanda ndaba ngicela ukubuza susela nini iselwa o igula laba yinto yokuganga yini selwa what is igula igono igula ngathi uyisigubhu laba into yokuganga ndiyatyala amaselwa ndiwadla and ndiphinde ndikhande izinto zokuhombisa noma ukuhlobisa ave health amasela okay uqala nini ayi namanzi isiza kumuntu dehydrated angithandi okhokho babenze nje mhlambe babengandlisa u20 nje during isizini all right okay babacala ocingweni yabuza ngathinti phazo ngathinti emhlabathini ayonakala kuqala nini kusuma sesibona bese kuthi amanye bawavune bese beyowabeka endlini right bebe endlini eyikhisho kuJos avene ome bese bebhoboza ngaphansi khona ezoloke likha kanje ukuphakathi agcine seyomele esikhumbeni sawo bese jukumbala afana nebutternut emva kwalokho ke sekuyisikhuphu seselo buqaya nini kusasetshenziselwe ngoba makru igubhu nje ngibone sona impela akethi ke la igono leli ubone uthola ukuthi ezomoto ethike hayi nathi igono kusuke sekushiyana into esuke sifakwe phakathi angithi bafike balivule babe baqala bese sebelivulile bese beyalipheka bese ke bezofaka izinto zabo ke phakathi ke ngokuhlukana kwazo omuntu ukuthi mhlawumbe ukhanda izinto mhlawumbe into ezoqina omunye ukhanda izinto ezokudoza ngiyabonga ukushiyana kwakho kusuka sekuyizinto eziphakathi esefakwe phakathi yazi madoda athi umzokhona ntshangase ngiyabingelela e-studio siyabonga ngolwazi silitholayo bengicela bandla ukubuza kudokotela ukuthi kukhona ukuthwala kokuphendula idlozi emndenini libheka wena wedwa ngibuza ngoba sengikuzwa kakhulu abantu bekhuluma ngakho wathi kufana ukuze sibuze njengoba sibuze intola I hope uphendulekile mzokhona because uzothe waqhamuka before sibuya ezitolo uthi yebo impela bayakwenza nokuthi kanjani baganga lebefundisa ushomhlongo athi ayanda ingaba umuntu uyakwazi nokubona umthakathi emndenini detect umthakathi in the family without using anything but sheer nature so njengoba sikhona ekhaya nje bese yakwazi ukubona usikodwa usibani man ikhona kanjalo uyakwazi ukubonakala futhi lapho kungaya nesiphiwo somuntu kukhona umuntu ongathi uyambona kanti uyamdlinzela uyamsukela nje ayikho lonto yabo manje leyo icashe kakhulu leyo ingane ukuthi mhlambe ibe mhlambe nokwembulela okuthile kodwa ufuna nangabe kuzokwenzeka into enjalo noma uzoyiboniswa engathi ungayilandelela uyabona amaphupho akusiwo wonke akhuluma into esuke yenzeka okay uzoyiphuphela nje uyiphuphela nje ukuthi hayi umuntu uyathakatha kanti akenza ngalokho kwesinye isikhathi futhi uthola ukuthi uyaboniswa amaphupho akho uthi aqondile kanti uyaqapheliswa kuyikho funa wazi amaphupho akho ukuthi mina ngumuntu ophupha into iyayenzeka noma ayenzeki kodwa akusiwo wonke akhomba into eyiyona okay kanti mhlawumbe uyayiphuphela nje kanti inyongo uyayiphuphela nje kanti uyayidlizela umcabango wakho uthena umbheka wabona ukuthi lokho abasi subconscious mind
Niyezwa lapho athi Theodore Mfundo lento yokuthi uliphuze uliphalaze yaqhamukaphi ihlanganaphi nedlozi ukuthi uphuze igazi lembuzi lishisa. Yabona leyo angiphendule le. Yes. Uyabona le ifuna uyilandelele kakhulukazi kuphi esiphiweni somuntu ungayenzi ngoba ubone umuntu eyenza. Ngoba egcinene awazi ukuthi wenzelani. Uyabona wena ubone kwenziwa angithi yabona kunomuntu okethatha ubunyanga abe inyanga kanti ehambe ekopisha izinto ezothiwa lapha kwenza ukuthi usiyathatha uyayenza lapha kwenza ukuthi akanayo into yena ephathekayo esuka emsamo wakhe straight angakhona ukuthi achaze ngayo njengoba sasichaza ngendaba yeshoba nje. Yes. Uyabona kuyinto ethabe njalo yenze kakuyenze ngoba ubona abantu ngoba ubona umuntu uyabona ngizothi nangisesengenza lo msebenzi weshop uzobona sebeyenza kodwa ifoundation yayo bazobe bengayazi ngoba inemfihlakalo nefoundation ngachaza ukuthi kungakho ngaliphatha ishoba ngiyayibona izangoma angibagxeka abaliphathayo mhlambe yena uhatshelwa ngandlela thile mina njengo Dr Mlilo kunomthetho efuna ngihambe kuwona. Ya ne Theodore ngiyakuzwa akuzona zonke izinto ezis-general especially lezi. Yeah ngithusa ke mina ngifuna ukuhamba maka. Athi samukelo Mdungwa I can't wait till okay awusamukelo asibonge ukuthi kanye nathi Lindo kuhle wazimen olumi njalo Nezi Mkhize okay athi JB Mphemba ngiyanibingelela nonke studio bengithi aphendule ubhuti uThabo mhlawumbe bengakaqondani nevideo lapho lo muntu okuthiwa okay onangu nomunye ekhuluma ngendlondla amanzi ngene edamini lasemsinga okay uyabonakala go hayi thawa ngene impela Thabo nabantu babe khona alright sho impela omunye lo athi bese ngicela ukubuza ku Dr Mlilo ukuthi ikhona ngempela yini lento yokuthi umuntu engangena emfuleni ngoba ethi uthunywe ukuqeda ukungcola okwenziwa abathwalayo emfuleni ngisho ngoba ngezwa indlondla yamanzi isho kanjalo ngokungena kwakhe emadamini ngiyabonga umbhelo osho swangena emfuleni ethi uzoqeda lo ngcono kuzokwenziwa la izangoma no shuthi le yamanzi imfihlakalo kaNkuluNkulu amanzi adala ngumdali kungaba imfihlakalo kaNkuluNkulu kuphela owaziyo ngamanzi nokuthi kufanele kwenzakaleni shuthi ke mhlambe angake echaze mhlambe kabanzi na ukuthi kuze kuthiwe hamba uklina amanzi yenza ukuthi nokuthi kungcono kube kuthiwa mhlambe uthi uklina umfula awusebenzisayo yena ayonke ngoba kwesisikhathi uzothi hayi ngiklina amadamu kanti angeni muntu kulelo damu bapha abantu abalanda amandla kulo mfula manje kungakho ngithi le izidinga yena ukuthi mhlamba ngakayichazi phambi kwabantu bebuze bese chaza uyabona ukube kuthiwa mhlambe umfula akawusebenzisa njengami njengoba nguDr Mlilo mina nginempophoma nje eyiwane ngiyisebenzisa ngakhishela yona ukuthi nangabe kunenkinga kungaphuma isprofeta sokuthi angihambe nje ukwenza u1 bese ngithi ingoba umfula engiwusebenzisa usebe ungcolisile mhlamba uyabona ngiyabo ayezwakala ngicabanga ukuthi futhi fair uma kunjalo we JB ukuthi kungaphendula yena yabona kanjalo athi ulizwe umhlongo sanibonani mina ngakhonjiswa ngatshelwa ugogo esibonakalisweni into iyayisetshenziswa umnini webandla laseZayoni izigubhu noma amagona awu6 and ahlala kuyo idlu kukhonzelwa kuyo ngagcina ngcike kuyakhona sekhliyatela listen mhlongo what if angisho ukuthini ngicela ukuzala ngawuthanda mhlawumbe unonkathi ukuphufe kanti yabo ngibingelela studio sacela ukuyifihla ngiyacela bandla ubaba umhlongo lapha uyena okadesho ethi abantu awubalaphi ngomuthi owodwa bonke uqale ebheke kodwa futhi yena usezoshiya imithi yokugeza kusho ukuthi bonke labantu sebezo abazoza bazogeza ngayo yonke le mithi azoyibala umuthi owodwa bonke kodwa kuyena okadesho ukuthi abantu akabalaphi awusebenzi umuthi owodwa konke ukhona umuntu odinga ukugeza kodwa engeke imsize lento azoyibala ngiyacela baba mhlambe azame ukuyigodla leyo bandla
ngenxa yesikhathi ngicela ukuyibamba la ngiyazi voice note ayikapheli kodwa ngathi umfethu uAnoni khanya la ngazwanga khona kahle yebo ngicela kumphendula futhi la uyabona njengoba kade sikhuluma ngogeza sisakhuluma ngathi nje obasilile yabo nangabe sekufika umuntu esezakeni ngiye ngihlale phansi ngiqale ngibuke eqala ake siqale la sibheke ukuthi wena yini edingakalayo kuwena nokuthi yini ekususe ngoba into ebalekile nasuzofika ngifuna ngithola ukuthi yini ekususe ekhaya uzofika lapho ke sizothola khona indlela ukuthi nakufanele ugezwe eyakhe induku isuke iqondene nani yabona le engizonishiyela yona eyogeza umuntu ongayile nje ukuyobhula uthi uzosiyobhula ngokizwa kwami mina ngathi naye umuntu ophatha amakhambi manje ubulala ibhizinisi umutshela abantu ukuthi yini abantu abangayigezela ngayo emakhaya akangasha emphakathini uyileyo nto ayikalelayo ngosizwa ngoma nje sisala Dr. Milusha DIY do it yourself nayi manje sibulala ibhizinisi udokotela Lugile bamdawehle wena nothi ufuna ukugeza njalo uzukufela into yokugeza ayifale ngiyogeza na umbuzo ke sesivala ungakwazi ukuvusa isipoki somlungu nomnyama isipoki somlungu yebo ngicela ukuyichaza kancane ukuthi le isipoki somlungu kunabafowethu awuthi asino Guy Faraday nasenza nje imithi ngoba kusuke imithi eminingi bengaphandle kuphi isukuhlangene kunabanye abafowethu ake benza lento okhuluma ngayo ngafika lapha kuyi Friday bekabe sijwalene nabo kakhulu yabo bengibathatha njengabafowethu nabe bezinyangazo noma kade sihlukene nabo bese endaweni zami ngoba mina ngumuntu ngifaka ngelinye ilanga bayagaya hayi ngithi mina nigayani la athe umhlongo lapha sikhokhe kakhulu sigayizizwe ini ngithi mina yazi lo ngicela ukunitshela lo muthi enogala angikwazi ukuthi negayani kodwa lo muthi enogala angeke usebenza usebenza bethu ayosho manje ungayisho lonto usho kanjalo ngithi hayi lena nje yabona negala noma wethiwa nikhokhe manje ngeke isebenze yebo bethu hayi sho manje washo kanjani sesambe somba amathuna phela bese somba ithuna lomlungu kuphi ngithi mina into elandelayo ukuthi into zenu zoba mnyama sho ngisuka lapho futhi ngibe ngithathe into zami ngihambe ngeweekend elandelayo iqala inkinga ngibabuza ukuthi amadoda ngikhona ngikani namhlanje bethu hayi bese mina ngikale izingquzo zamaqaqa lezinhlale negaya la yini ke njengayo bethu mhlongo ungayisho lento phela lento lena ayisebenzi manje ukuze isebenze ufuna senzeni ngithi mina ngithi nganitshela nakuphika vumani ukuthi lento enenzile bese ngintshela ukuthi lento ebenifuna ukuyenza yenziwa kanjani asamba hayi isuka lapho ke yabaphaqaza eqala bulalo oyi1 iqala bayifika ngibathi ubulelo bani bakhumbula siganana ngibagadi ngathi wena obulelo bani umbulaleleni ngathi hayi mhlongo kwakufunana ngabe kuzongcwatsha ubani kuqhunyiswa iswebhu kwenzweni ngathi nizophela lento nayenza lapha laba nolanda amathona belokhu iyo ke lesinibulala ke manje onganginitshela ngeke nisebenzele ngangiyibona lento ngangiyipopola phakathi lento enizela ukuthi kunemfihlakali andinembobo la lento eneza uthe esuka lapho yashaya istaring okuyena okade ethi akwenziwe yaphaqaza yena akekho nayo asambe isikhathi siphelile asambeni hey balelise sizophinde sibonane sonke sibonga kakhulu ukuba nani namhlanje sisazoba sonke manje usiso bekwazi ukushiya inamba nezinto uthule yebo inamba ngamsho umlaleli banembuzo naba basakhona abafisa ukubuza nasi inamba kaDokotela 065 744 6787 ungayiphinda Dr. Mlilo 065 744 6787 siyabonga kakhulu bamdabehle usingasathi share yakho fast 76633954 siyakumema mamhlongo ukufika uzokhuluma ngokugezwa kwabantu besifazana abahushula izisu nalabo abahambisa singajabula ukuba nohlelo nawe on those topics ugezwa kanjani umuntu bese hushulelwe isisu noma umuntu wesifazane o aborted
Bye bye mlaleli siyabonga uswadu nathi kusole kuseni kuzokube manje asiphinde sihlangane futhi ngokuzayo ucamagwini lo shayela phansi ethi nje imvumi up next it's the top 30 hits countdown khona uHamza Canon up to 3 o'clock bye